sale ndaweni ye-rapture yini rapture iyokwenzeka kanjani obana beyohlwithwa kanjani sanibonana mhlambe before mhlambe ake sixoxeni lezi zinto ukuthi uJesu efika amaJuda ayenayo inkolelo yokuthi before uJesu efika kunezinto mhlambe ezu4 noma ezu3 eziyokwenzeka. Eyokuqala into abebekholela kuyona bebekholelwa ukuthi bayoba nezinhlupho ezinkulu noma eziningi abayobhekana nazo bayophucwa amandla before uJesu efika. As a result uma amaRoma abanamandla phezu kwesizwe sakwaJuda bona bakubona njenge-fulfillment yokuthi naku lokhu kwakuthiwa kuyokwenzeka kwakuyinkolelo kubo ukuthi before uMessiah efika ezinye zezinto esiyoyibona siyobona ukuthi siyophucwa amandla. So amaRoma uma enamandla phezu kwesizwe sakwa-Israyeli amaJuda ayekubona njengokugcwaliseka kwemibhalo kubo. Okwesibili bebekholelwa kukho bebekholelwa ekuthenini before uMessiah efika kuyokuba khona umuntu eyozalwa onjengo-Eliya noma Eliya yobuya kwesibili amemezela ukufika kwenkosi ethu ukufika kukaMessiah. So as a result makufika uJohn umbhaphatisi ebhaphathisa emfuleni waseJordan, that's why abaningi bamaJuda bagijimela kuye abaFarisi nabaSedusi because bebekholwa uma athi ngiyizwi lo memeze ehlanu. So bebekukholwa lokho bebekwazi futhi ukuthi uma uJesu before efika uJesu kuna someone ozoba khona ayomemezela ukufika kwenkosi ethu uKristu noma ayomemezela ukufika kukaMessiah. AmaJuda ayekukholelwa kulokho. So that's why mefika uJohane wonke umuntu wayegijimela emfuleni waseJordan uma esho uJohane athi ngiyulizwe omemeza ehlana athi lungisana indlela yenkosi. Enye into bebekholela kuyona amaJuda bebekholela ekuthenini uma uMessiah esefikile into yokweyenza uzoestablisha umbuso wakhe emhlabeni. That's why mabembuza bathi ngaleso sikhathi umbuso wakhe uyobuyisela kwaIsrael, umbuso uyobuyisela kwaIsrael because bebekholwa ekuthenini emveni bephucwa amandla emveni kokuthi esefikile uEliya lokwaprofetwa ngaye ememezela kufika kukaMessiah. uMessiah mesefikile as a result ke wafika njengokumemezela kukaJohane. Mesefikile into ulindele ukuthi mefikile uMessiah okusho ukuthi uzoestablisha his kingdom emhlabeni, okusho ukuthi amaRoma ayophucwa amandla noma iziphatha amandla emhlabeni ziyophucwa amandla bese establish umbuso wakhe. Bebekholelwa ukuthi after uMessiah establish umbuso wakhe emhlabeni zonke iziphatha amandla nabo bonke abaphila ngaleso sikhathi abebenamandla phezu kwesizwe sakwa-Israyeli noma bebenamandla emhlabeni wonke bewaphuciwa amandla. Into yokulandela lapho ukuthi isizwe sonke noma amaJuda onke eseyindaweni ezahlukahlukene ayobuya ngoba umbuso uyobu-establishiwe. So ke ekufikeni kukaJesu bekwazi ukuthi into yokuqala ukuthi bophucwa amandla. As a result isizwe sakwaJuda sahlakazeka noma uIsrael wonke wahlakazeka, kwakhona abantu abababusayo kunokuthi kube yibona ababusayo. As a result kwavela uJohane bemchaza njengo-Eliya ukuthi uyovela memezela ufika kukaJesu. Mesefikile uMessiah bakholwa ukuthi ngempela this is a fulfillment of the law. That's why uJesu mangena eJerusalema egibele hashi bathi hozana kweliphezulu. Emqondweni wabo bebenale nto ukuthi now is the time la khona uJesu kumele establisha noma aphuce izitha amandla ubusele kubona, bengazi ukuthi kusasene process hayi lokho kusemqondweni wabo. Emveni kwalokho bebazi ukuthi amaJuda onke azobuyisa, but kwakuyi disappointment kubapostoli ukuthi izinto ezazikhona emqondweni wabo kwakuyilokho. Bebangalindele zonke izinto uJesu wabachazela zona, because uma esechazile kuMateyu chapter 20 I think 26 ma kuzodliwa isidlo sakusihlwa echaza ngokufa kwakhe echaza ngokuvuka kwakhe, kwakuyi disappointment ukuthi awu kanti kusazofiwa usazohamba futhi usazophinda ubuye. Kwakhona ukukhathazeka ukuthi awu kanti lento usazohamba kude kangaka. Besicabanga ukuthi ekufikeni kwakho obvious masukhona
umbuso uyoestablishwa emhlabeni. Kanti kusazokhulunywa indaba yokufa, kusazokhulunywa indaba yokuthi usazovuka, usazohamba futhi uphinde ubuye. Into yokufika kukaJesu emhlabeni yayingekho emqondweni abapostoli ukuthi uJesu usazokufa aphinde avuke, aphinde ahambe ezulwini, aphinde abuye. It was another story. Yila sithola khona uJohn 14 ukuthi emveni ukuthi abacaciselele ukuthi uyokufa aphinde avuka aphinde hamba, yila khona inhliziyo zabapostoli siyibona ikhathazekile. Sifunde in John 14 from verse number 1 to 6. Sikhuluma ngerapture namhlanje. Yini irapture yokwenzeka kanjani? Obana bohlwithwa bayaphi kuyokwenzakalana. Now ke uJesu mase bacaciselile endaweni yokuthi no, le ndawo ukuthi ngicabanga ukuthi umbuso uyoestablishwa namanje lutho usazofiwa nganza kwethu. Emveni kokufiwa umuntu sazohamba kenishiya. Yabona leyo nto ukuthi sishiye konke salandela wena with the hope yokuthi umbuso kaNkulunkulu uyoestablishwa, with the hope ukuthi wonke isizwe sakwa-Israyeli ehlakazekile endaweni ezahlukene ziyabuya, kanti usazosishiya futhi uphinde uhambe. It was another story. Because kwakungeke emqondweni wabo ukuthi uJesu usazohamba abashiye. Bebasemqondweni wabo ukuthi umbuso asilonge uKristu efikile umbuso uzoestablishwa. uJohn 14 emveni ukuthi abacacisele ukuthi lutho ngisazohamba mina ngishiye. U14 uthi inhliziyo yenu mayingakhathazeki, kholwani nguNkulunkulu nikholwa yimina. Ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Leli verse sometimes malichazwa abaningi bathi ekhaya likaBaba, kunale statement lapha mawuqhubeka sithi ekhaya likaBaba kukhona izindlu eziningi. Uma kwakungenjalo bengakunitshela ukuthi ngiyangilungiselela indawo. Leli verse alithi uJesu yosilungiselela indawo, lithi already ama-room ekhaya inqwaba maningi. Ukube awekho ama-room ekhaya bengizonichazela ukuthi ngisayowalungisa njengokwesiko lamaJuda. Intombazane mayizoshada yayihamba kuqala ekhaya yokwakha indlu before yolanda umakoti imlanda imbuyise. So ke already ekhaya ama-room enough anganela nonke. Ukube awekho ama-room ngangiyonichazela ukuthi ngisayekhaya ngiyongilungiselela indawo ukuze la ngikhona nani nibe khona. Shothi ke ubatshela ukuthi no, ningakhathazeki ngendaba yokuhamba kwami. Vela mangi ekhaya ngisazobuya ngizonilanda. Ila siqala khona sibe ne-understanding ukuthi uJesu abakholwa uye usazobalanda, abayisa la yena ayobakhona kanye naye. Ngoba izulu akusiyona le imagination echazwa abantu nezangoma nezinyanga egcelela ukuthi izulu lisenhlizweni yakho, izulu lisemhlabeni. uJesu usicacisela ukuthi izulu into ekhona, indawo ethile existayo, ene kuleyo ndlu kunomnikazi owubaba uNkulunkulu umnikazi waleyo ndawo. Usicaciselile ukuthi kunendawo zokuhlala kuleyo ndawo. So uJesu ke ma ethi ngiya ekhaya la ngiyakhona izindlu inqwaba. Actually abafundi beBhayibheli bathi akukhulunywe ngama-mention ngoba uma uchazwa ama-mention cabanga ngobhalito santen. Kuchazwa ukuthi izifla, kuchazwa ukuthi indlu ikhona ekhaya enama-room enough for everyone. Hayi ukuthi uba nobani yoba ne-room lakhe, I mean umuntu nomuntu yoba nendlu yakhe. No, indlu ikhona, everyone yoba ebelonga kulo mndeni une-room lakhe ekhaya. Atu verse number 3, nanxa ngiya nginilungiselela indawo ngiyakubuya ngize nginibuyisele kimi ukuba lapho ngikhona nibe khona nane. Atu verse 4, nalapho ngiya khona niyayazi indlela. uThomas wathi kuye, Nkosi, sazi lapho uyakhona. Asiyazi lapho uyakhona. Wathi kuye, siyazi kanjani indlela? Atu verse number 6, uJesu wathi kubo, mina ngiyindlela neqiniso nokuphila, akekho yakuBaba ngaphandle kwami. Now ke siyakholelwa ke ngokwestatement esikaJesu uma esifundisa, wasifundisa ukuthi la ayakhona usazobuya ayokulanda abafundi baye la naye ayakhona. Kunezinto ekumele siyicacise nganza kwathi before sixoxa la. Ezinye zayitatimenti ekumele siyicacise zibe bha. Akukho umhlaba ozophela man. Umuntu yomhlaba into yokwenzeka egcineni le kude.
into yokuqala siyilindele manje, into elindelekile manje akusukhona ukuphela komhlaba. Into elindeleke manje silindele ukuhlwithwa kwebandla, ukuthathwa kwabangcwele, ukuthathwa kwabakholwayo beya la khona uKristu ekhona khona. Indaba yokuphela komhlaba soyixoxa intende ngoba into esiyilindelile ibandla lisazohlwithwa, abangcwele basazoqheliswa, ibandla lisazobuya emhlabeni, lisazohlala another 1000 years salibuya noJesu. Emveni kwalokho ikhana kuphela umhlaba. Indaba yokuphela komhlaba into ende, into yokugcina le kude, akunamhlaba ophelayo manje. Asixoxeni bafethu, ngiyafisa sixoxe ngenza kwethu. Sanibonani. Ngiyafisa ke sixoxe lento kuthiwa ibandla lizohlwithwa. Umbuzo oqala liyohlwithwa kanjani? Kuyokwenzakalani? Ibandla malihlwithwa liyiswa kuphi? Kuba kwenzakalani kuleyo ndawo? Yila khona sizo understanda kahle ukuthi lezi mfundiso ezithi kuyaba namabhasi amabili noma yizitimela ngazi noma amabhanoyi athatha abantu kabili abayothathwa kuqala ngerapture abayosala bongena ngegazi lapha. Ayikho lento. Uma kuthiwa sohamba ngebhasi lilodwa, uma kuthiwa sohamba ngesitimela siyolayisha kanye, uma kuthiwa yibhanoyi liyothatha kanye. Sifundeni iBhayibheli. Ngifuna sifunde iBhayibheli namhlanje ebusuku. Sanibonani. Matthew chapter 24 verse number 30 and 31 and 32. Sondela. Matthew chapter 24 verse number 31 and 32. Into emele siyibuke lapha. Sanibonani ngenza kwethu. Verse number 30. Verse number 30. Lama verse awu2, u30 no31. Amavesi awu2 akhuluma ngezinto ezingafani. Uverse 8 ukhuluma ngesecond coming. U31 ukhuluma ngerapture. Lama verse awu2 akhuluma izinto ezingafani as much as elandelana. That's why u30 ethi khona kuyakubonakala ngasezulwini sibonakaliso sendodana yomuntu. Bese zikhali izizwe zonke zomhlaba zibona indodana yomuntu iza emafini. Uyabona ke kuthiwa uma ibuya umhlaba wonke uyombone kubeni kukaJesu. This thing soyikhuluma ku second coming ngoba lithi iBhayibheli iyoza ngamafu. Niyakhumbula le ndaba okuza ngamafu ukuthi ku chapter 1 ncwadi ezenzo lithi iBhayibheli uJesu phezulu kwentaba emnqume enyuka eyezulwini. Lithi iBhayibheli ekhuphuka kanjalo wasithezwa yifu wakhuphuka waya phezulu. Lithi iBhayibheli kwase kuqhamuka ingilosi amadoda amabili ayembethe ingubo ezimhlophe athi madoda ngiqolozeleni nibheke phezulu. uJesu lona ambonayo enyuka ngendlela enambona enyuka ngayo obuya ngaleyo ndlela. iBhayibheli ke lithi wasithezwa yifu noma wakhushulwa yifu. Now ke lithi iBhayibheli ngaleyo ndlela enambona enyuka ngayo obuya ngaleyo ndlela. Wahamba kanjani uJesu wanyuka kanye nefu. La sifunda khona lithi iBhayibheli ma ebuya izizwe zonke zomhlaba ziyombona, ziyokhala uma zimbona ebuye emafini. Incwadi yeSambulo chapter 1 verse number 7 uthi bhekani uyeza ngamafu zonke izizwe ziyombona. I-second coming le okusho ukuthi la ku second coming ngifuna sikhulume ngayo, sokhuluma ngalo lwesibili. Okusho la ku second coming ayikho into yokwenzeka ngasese. Angeke kuthiwa uJesu ubuyile uhlala eShowe noma uJesu ubuyile useAmerica ngoba lithi iBhayibheli zonke izizwe ziyombona. That's why I think ku verse number 29 athi njengokuphuma kwenyazi empumalanga kuze kuyoshona entshonalanga kuyokuba njalo kubeni kwendodana yomuntu. Usho ukuthi akusona into yoba yimfihlo uma ebuya ku second coming. But i-rapture masikhuluma ngokuhlwithwa kwebandla. Yeka lezi ingane kwanale msindo ke kuthiwa igama lithi rapture likho eBhayibhelini. Ukuhlwithwa kwebandla ke noma ukuthathwa kwabangcwele. Uverse number 31 uthi uyakuthuma izingelozi zayo ngokukhala kakhulu kwecilongo ziqoqe abakhethiweyo bayo emimoyeni yemine kusukela emkhawulweni omunye wezulu kuze kube komunye. Shothi uJesu ke
uma ngokuhlithwa noma ngerapture sebenzisa igama lerapture sekubalekela untaba kayikhonjwe ngerapture ibandla liyohlithwa kanjani uJesu uyoma emkhathini noma uyoma emafini bese kuthi iholiness ubungcwele ibona buyo attractor abaphila impilo engcwele abazana noKristu bese bayanyuswa baye kuye ezulwini. Now lento le ayikwenzeka ngesigaba sesonto ngoba akuyothatha yena Assemblies of God African Gospel upon the rock down the rock kuyothatha abangcwele abasindiswe egameni lika Jesu. Uma ibandla lithathwa lisuswa emhlabeni into yokwenza ukufa kuyovalwa akekho yokufa emveni kwalokho ngoba iminyango obheke ekufeni angeke kube khona abayabe besela ithuba lokungena emseni uyobe sewuvaliwe ngoba abekho abantu abayoxhaphaza umusa manje ibandla lize lithathwe bese bathi beyongena ngegazi lapho asikwazi ukuthi sifike embusweni kaNkuluNkulu sifike ngegazi lika Jesu bese kuba khona abayoqhamuka negazi labo bathi nathi siqhamuke ngelethu igazi so ke sixoxa lezi zinto uJesu uyothumela ingilosi zibutha bonke abakhethwe amagumbini amane omhlaba. Now bese umbuzo uthi kuyokwenzeka kanjani lento esikhuluma ngayo yokuhlithwa kwebandla uma kuthiwa ibandla lizohlithwa ngoba into eyilindelekile lento yokuhlithwa kwebandla ayiqali namhlanje ukulindelwa yalindele ekhathini zabapostoli bese lokubathi siphile ekhathini zokugcina namhlanje simemezela lokuthi siphile ekhathini zokugcina but the question esinayo iyodwa ukuthi lolo suku lokuthathwa kwebandla noma lokuhlithwa kwebandla liyoba linini kuyokwenzeka nini lokho chapter 24 verse number 36 ncwadi kaMateyu sesifuna amadate ke ukuthi idate ngaba yinini ukuthi ibandla lihlwithwe kuyokwenzeka nini verse number 36 uthi kepha lolo suku nalelo hora akekho wazi lutho ngalo nezingelozi zasezulwini nendodana ngubaba kuphela so usuku lokuhlithwa kwebandla usuku lokuthathwa kwebandla noma usuku lokuthi ibandla lisuswe emhlabeni akekho wazi date nesikhathi esazi ngaso ukuthi leso sikhathi there's a one thing that we know ukuthi kusukela namhlanje asazi kuze kube nini noma yinini ibandla lingathathwa kodwa singakwazi ukuthi intwanini chapter 25 verse number 13 verse number 13 chapter 25 verse number 13 uthi ngakho ke lindani ngokuba anilwazi usuku nehora lindani ngokuba usuku nehora anulwazi okusho ukuthi kusinikeze isiqiniseko sokuthi uJesu uyobuya azothatha ibandla siyakwazi but ke esingakwazi ukuthi ibandla liyothathwa nini usuku nezinsuku asikwazi kodwa ibandla liyothathwa sondela ngiyabona lo mbuzo wenu wama tribulation and persecution ibandla lisesikhathini sokuhlushwa liyahlushwa ibandla kuze kube namhlanje the church has been persecuted from ekhathini zabapostoli kuze kube namhlanje sisabhekana nayo persecution ibandla liyahlushwa regardless ukuthi thina mhlamba sikakakuboni kodwa ibandla liyazingelwa kuze kube namhlanje actually i-persecution is for the church ama-tribulation soke sikhulume ngawo uma sibhekana ne-second coming but for now ukuhlushwa kwebandla ibandla lahlushwa kusukela kudala kuze kube namhlanje ibandla liyazingelwa abantu abangahlushwa abantu abangayiphili impilo efanele noma impilo engcwele abahlushwa laba bantu bathandwa uhulumeni banikeza amaplaza uhulumeni banikeza izindlu uhulumeni yabaxhasa bathengela everything because belong to this kingdom but abantu abashumayela pure gospel kuze kube namhlanje bayazingelwa hambe eChina iChina ibandla liyazingelwa endaweni ezahlukahlukene ibandla liyazingelwa kuze kube namhlanje asilazi usuku ukuthi kokwenzakala nini kodwa there is one thing that we know ukuthi ibandla liyakwenzeka i-tribulation enye into i-persecution enye into so ixoxa nganza kwethu sondela kimi now ke
for the fact ukuthi asikwazi ukuthi ibandla lohlutshwa nini, lithi iBhayibheli lolo suku lokufika kukaKristu liyofika njengesela, kodwa ukufikeni kwakhe uJesu azohlutha ibandla akusethusi thina, ngoba vele semlindele ukuthi usazobuya asithathe. So icacisa lento ukuthi ezulwini akuyiwe kuyohlalwa ngani zakwethu, cela siyilungisa, asiyohlala khona ezulwini. Ezulwini siyobusa iminyaka u7 kanye nenkosi yethu. After 7 years sibuya la. Now i-second rapture akusiyona i-second coming. Phela isizathu kuthiwa it's a second coming, isizathu kuthiwa ushothi uke wafika uJesu before. Wafika kanjani? Wafika ezalwa uMaria. Aqhamuka ngasesibelethweni somuntu wesifazane. Kwakuyikufika kwakhe kokuqala. Ukubuya kwakhe kwesibili ila ebuya nebandla eze emhlabeni. Now ke sikholwa sisindisiwe, there is one thing that esiyilindele ukuthi uJesu laba bakhethiweyo basazohlwithwa. First Thessalonica chapter 4 verse number 16. Apostle Paul umekhuluma nebandla laseThessalonika emveni kokuthi ebashumezile kwakhona abangena ngasese bathi nathi nina ngeke nife manikholwa uJesu kodwa sekukhona abafile. Wasethi uJesu, no, ake sinichazela something that you don't understand. Ukufa kusehlukanisa nenkosi, nokuphila kwethu kwesehlukanisa nenkosi. By the way, noma siyafa noma siyaphila sisasabona benkosi, ngoba nabafile bayovuka, nababa bephila bayoguqulwa imizimba, ngoba ekufikeni kukaJesu noma ku-rapture bayoba khona abantu ababephila ngaleso sikhathi, bayoba bangafile bonke, but into yakwenzeka ukuthi ababefile bayoguqula imizimba. Chapter 4 verse number 16. First Thessalonica chapter 4 verse number 16. Chapter 4 verse number 16 uthi ngokuba inkosi uqobo iyakwehla ezulwini ngezwi lenhloko, ngephimbo lengilosi enkulu nangecilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu. Uandalana leso statement, nabafile bafela kuKristu. Ncwadi yesambulo ithi babusisiwe abanesabelo ekuvukeni kokuqala, okusho ukuthi nala ekuvukeni kwabantu asikuvuka kanye kanye nalabo abangakholwa. Abantu abayovuka kuqala emathuneni yilabo abafile bafele enkosini. So ke uJesu ebuya kukhona abayovuka kuqala yilaba bafele enkosini, bayovuka emathuneni. Abasolwandle abagwinywa ulwandle liyobaletha, abadliwa amabhubesi bayolethwa, abangena emgodini bayophuma, abadliwa yingwenya nenhlanzi bayolethwa, abaginywa inyoka zobabuyisa. Uma buya uJesu abafile emathuneni bayovuswa khona emathuneni, abadukile bangaziwa bayobuyiswa uma beyazana nenkosi. U16 ngokuba inkosi uqobo uyakwehla ezulwini ngezwi lenhloko mna ngephimbo lengilosi enkulu, icilongo likaNkulunkulu, nabafileyo kuKristu bayovuka kuqala. So khona igroup evuka kwesibili. Le group enesabelo kuvukeni kwesibili ile evukele kuyolahlwa, kodwa enesabelo kuvukeni ukuqala laba bayobusa nenkosi le phezulu kweliphezulu. Sondelani ngani zakwethu, nabafileyo kuKristu bayovuka kuqala. At verse number 16, thina sisekhona sisasele siyahlwithwa kanye nabo emafini, sihlangabeza inkosi emoyeni, kanjalo ke siyakuba naye inkosi njalo njalo. Nayi process yokwenzeka uma uJesu ebuya ibandla lizothathwa. Abafile basemathuneni lapha ku chapter 15, incwadi le okungcwatshwa ngayo kuthiwa incwadi yomngcwabo, la kuthiwa kulahla kunokubola, kuvusa kungenakubola, kulahla kungenanana, lawo mavesi lawo. Uma uJesu ebuya ngerapture noma lizohlwithwa ibandla, abafile bayovuswa imizimba yabo ingaboli, bonikezwa imizimba yenkazimulo. That's why umpostoli Paul ebandleni laseKorinte chapter 5 athi siyazi ukuthi lo mzimba yethu eyidokoto uma idiliswa sineminye imizimba noma sinesinye sakhiwe esekhaya singakhandwanga ngenyama. Le nyama le
inyama yamapilisi enezifo no sugar diabetes ene-HIV positive, so nikezwe eminye imizimba engaboli engakhathale ngomi. Now-ke uJesu ebuya, laba bafile babolile namathambo akhona esekhathele ithi iBhayibheli bavuswe emathuneni, banikeza imizimba engaboli, imizimba engakhathali, engakontrola noma engabanjwa na i-force of gravity, engeke ibanjwe ukuthiwa ukwazi ukukhuphuka. Yilaba bafile labo, bese kuthi abayobe bephila ngaleso sikhathi uJesu ebuya, bona imizimba yabo le yemikhaba no six pack ne bright pack, ama yellow bone nama dark bone, ama coffee color, lithi iBhayibheli iyoguqulwa imizimba. That's what iBhayibheli inyama le inyama esemhlabeni ayikulidla ifa lombuso kaNkulunkulu. That's why uJesu ebuya, le mizimba yethu esikhanya ngayo, le mizimba yethu ama makeup nezinwele, le mizimba yethu iyoguqulwa, sinikeza umzimba wenkazimulo. Abafile bayovuswa, imizimba yabo banikeza imizimba engaboli, abayobe bephila ngaleso sikhathi ekubuyeni kwenkosi yethu Jesu, bayonikezwa imizimba abayobe bephila nayo iyoguqulwa. Bese lithi iBhayibheli, bese siyahlwithwa ke sihlangabeza inkosi emoyeni noma emafini, sibuse njalo nenkosi. At verse number 18, ngakho ke duduzanane ngalawa mazwi. Now the question ukuthi uJesu uzobuya ngerapture masikhuluma ngokuhlwithwa kwebandla, ngoba yonke esiyilindele ingenzeka noma nini, ingenzeka kusasa, ingenzeka ngonyaka ozayo, ingenzeka ngo-2050, ingenzeka ngo-2100, ingenzeka noma nini. But the question ukuthi lento yokuvuswa kwabafileyo nokuguqulwa komzimba babo bephila iyothatha isikhathi esingakanani? Mhlambi iyothatha noma i-hour noma i-minute noma 3 minutes noma i-4 minutes, iyothatha isikhathi esingakanani lento yokuthiwa ibandla liyahlwithwa, abafile bayavuswa, abaphile baguqula umzimba, iyothatha isikhathi esingakanani? iBhayibheli eliphendula iBhayibheli. 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians chapter 15. 1 Corinthians 15 verse number 51. 1 Corinthians 15 verse number 51. Now ke nangu uJesu ufikile, abafile bayavuswa, ababe bekhona baguqula umzimba bese bayahlwithwa. Uthi umpostoli Paul etshela ibandla laseKorinthi uthi lalelani la ngintshela imfihlo, this is a mystery, ukuthi lento yokuthathwa kwebandla yokwenzeka isikhathi esingakanani. Verse number 51 uthi bhekani ngintshela imfihlakalo, asikulala sonke. iBhayibheli lisho njalo, umpostoli Paul ngeke sife sonke. Ntoqala le ukuthi noma ngathi uJesu uyobuya ngo-2100 noma, kodwa ngaleso sikhathi uJesu ebuya ngaso noma ibandla ezolithatha ngaso, bayobe bekhona, bayobe bephila ngaleso sikhathi, asikufa sonke. Okusho ukuthi ekubuyeni kukaJesu bayobe bekhona, bayobe bephila ngaleso sikhathi. Apostoli Paul uthi lalelani ngintshela imfihlo, asikufa sonke. Bekani ngintshela imfihlo, asikulala sonke, kepha siyakuguqulwa sonke. Now ke into yokwenzeka ukuthi sonke asikufa, kodwa ababe befile nabo bebephile ngaleso sikhathi siyoguqulwa. Laba bafile bonikeza umzimba ongaboli, thina soba siphila ngaleso sikhathi uJesu yobuya ekuphileni kwethu, nathi sonikeza umzimba enganawo ama-bright pack no six pack, so nikeza umzimba wenkazimulo. But sifuna ukwazi lento yothatha isikhathi esingakanani. To verse number 52, ngesikhashana ngokuphazima kweso icilongo lokugcina, ngokuba icilongo liyakukhala abafile bevuswa banganakubola, thina siguqulwa. Uthi umpostoli Paul ke lento yokwenzeka ngokuphazima kweso, phazima kweso bona mangithi ukuphazima kweso nje ngoba sekwenzekele within a second, abafile boba sebevusiwe banikeza umzimba wenkazimulo, ababe bephila imizimba yabo iyoba seyiguquliwe bese bayahlwithwa. Shothi asikho isikhathi lapha angekho umuntu obechaza kuthiwa nami ungangikhohlwa, ngoba ngokuphazima kweso ibandla liyobe selihlwithiwe, amaphikankane yobe sesele, ama-church goer ayobe sesele,
namabishop nezikhundla zabo zoba sezisele. And once wasala kule trip yokuqala, that's why iBhayibheli babusiswa banesabelo ekuvukeni kokuqala, ngoba once wasala kule trip yokuqala yokuthathwa kwebandla, khohlwa ayikho enye trip yesibili. Sanibonani. Now ke umbuzo omele sibe nawo ke, uma kuthiwa ibandla liyathathwa liswaphi kuyokwenzekalani? Sesithathiwe ke ibandla lithathiwe emhlabeni, umhlaba sohlala unjalo, ukufa kuyavalwa. Yabona uma uqhubeka ufunda uverse number 55 khona la sifunda khona uverse number 55, kufa kuphi ukunqoba kwakho na? Kufa luphi udonsi lwakho na? Udonsi lokufa isona, amandla esono ngumthetho. Yabona once ibandla lathathwa, ukufa namandla okufa kuba sekuvaliwe, okusho ngamanye amagama phela yiso leso sikhathi, ngoba once kwava ibandla lathathwa akekho kumele afe, ngoba umbuzo uma ufa ibandla selihambile uyapi? That's the first question. Okusho ukuthi once kwase ibandla lathatha ukufa kuyavala. Now asidileni nathi ke before sidila nenhlupho ezoba zikhona noma inxushunxushu yonke obekhona emhlabeni. Ibandla malithathwa liya kuphi? Into yokuqala, ibandla malithathwa liya kwabomntwana uJesu noba liya komfana uJesu. Siyokwenzani thina njengebandla ezulwini? Into yokuqala, siyoma phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulela. Ibandla liyoma phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu. Lihlulelwa kanjani lapha ibandla? Alihluleleli khona kuyesihogweni. Chapter 5, 2 Corinthians chapter 5 verse number 17. Angithi into yokuqala, once ibandla lithathwe emhlabeni, siyangalo komfana uJesu. Thina njengebandla asikhulumi ngabantu abangakholwa la. Ibandla liyokwahlulelwa. Kanjani na ibandla lokwahlulela phambi kwesihlalo sikaKristu? 2 Corinthians chapter 5 verse number 17. Xoxeni bafethu, sixoxeni. Kufanele sesiphumule nam. No, chapter 5 verse number 10. Ngaxolisa bafethu. 2 Corinthians chapter 5 verse number 10. Ibandla selithathiwe, ne? Emhlabeni selithathiwe. Once lathathwa ibandla, sesingale kwabomfana uJesu madoda. Singale kweliphakathi, singale kungekho ukukhathazeka nensizwe nenhlupho zingasekho. Mase singale asesiyoma phambi kwesihlalo sekwahlulele sikaKristu. Hayi sikaNkulunkulu, sikaKristu. Bese athi verse number 10, 2 Corinthians chapter 5 verse number 10 uthi ngokuba thina sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu. Yabo? Ibandla leli umakoti lo uyoba ngahlulelelwa khona ukuthi uyolahlwa. Lana kuyovivinywa the motive behind konke sukwenzile. So basingenile ezulwini phela siphakathi sihleli newundlu. Now ke the reason why kumele siye phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulela after irapture, ibandla liyahlwithwa liyoma phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulela. Why kumele siye phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulela? Because kumele siqheliswe. Siyayidinga imqhele, imkromela njengokusebenza kwethu. So ke before sikromeliswe noma before sinikezwe umqhele noma before sinikezwa ama-reward yokusebenza kwethu, kumele kuyotestwa the motive behind everything esikwenzile. So ibandla liyathathwa, owesibili liyoma phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulela. Athi verse number 10 ngokuba thina sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulela sikaKristu ukuze yilo naloyo amukele njengalokho ekwenzileyo esemzimbeni noma kuhle noma kubi. Uyabona ke ukuthi ibandla once lithathwa kumele phela siyoqomeliswa. Bafethu sanibonani, once ibandla lithathwe lapho yoba kubhidana solid ngapha thina siyomukelisa umqomelo, siyomukelisa umqhele njengokusebenza kwethu. Hambani nami. UJesu ebuya ngokuhlithwa kwebandla, ibandla liyahlwithwa. Maliqeda ukuhlithwa sile emafini. Lapha asiyohlala isikhathi eside lapha. Asiyohlala impilo yethu yonke. Siyoba khona for 7 years. 7 years. 7.
masuqeda lo 7 sibuya la inhloso kaNkuluNkulu ngomuntu wayembeke emhlabeni masuqeda u7 years lesibuya manje sondelana before sikumndaba ukubuya asifocuseni kule ibandla selithathiwe ibandla liyathathwa liyiswe emkhathini malifika lapha phezulu liya phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulelwa lokwenza njani uqedela phela verse number 10 u10 ngokuba thina sonke simele ukubonakaliswa phambi kwesihlalo sokwahlulelwa sikaKristu ukuze yilo naloya amukeliswe njengalokho ekwenzileyo esesemhlabeni noma kuhle noma kubi neattitude yakhe yokunikela ehamba nezinkulumo there is a crown yokwenza lokho nokwenza kwakulokuthi ufuna ukunconywa now you will understand me ethu Jesu manithandaza ngenani ekusithekeni bese nivala umnyango ubaba osekusithekeni yonibona khona ekusithekeni wow Jesu asho lokho because siyazi isikhathi abantu abayoqheliswa njengokuthandaza kwabo abayobongwa njengokunikela kwabo abayobongwa njengokukhonza kwabo that's why lezi izinto zidingakala zenzeka ekusithekeni that's why uJesu laba abathanda ukubongwa already sebawutholile umkhomelo ngoba sebabongiwe sebaqhobela izandla bathi mabelekelela abampofu bashutha izithombe bathi mabelekelela abampofu bahamba bakhalisa impempe vele sebakutholile ayikho into oyithola ngalelela ngamasesime phambi kwesihlalo sikaKristu siyokomeliswa noma kuhle noma kubi lona lo yomukela njengokusebenza kwayo 1 Corinthians chapter 3 verse number 11 gijima ufuna ukubonakalisa ukuthi ngalelo ngoba kwenzakalana angithi sesizwe asike soko lesikhuluma ngebandla lile phezulu naku sonke abashe ilamadayila idayila masayila bonke noshawoto moyi bonke norithala bayasanta rikhathala basente sonke soba silapha bonke la sikhuluma ngabantu abayobe bebe nobudlelwano obuhle noKristu baze bafike kuye there's nothing to do nesihoko sikhuluma ngebandla eliyoba lithathiwe liyothi liqeda ukuthathwa ibandla bese uNkulunkulu uKristu uqobo lwakhe afuna ukulibonga njengokusebenza kwalo kodwa ngendlela athembeke ngayo uKristu angeke avela kubuka ebusweni kuthiwa ke kunomlilo hayi wesihogo lo mlilo ukhona ngaleya wokucheka the motive ukucheka isisindo somsebenzi noma inhloso yokwenza kwethu abantu abaningi borealize mase befikile ezulwini bekhona kuKristu ukuthi yonke imisebenzi abayenza bebenzela udumo lwabantu mithandaza bebeyithandaza bebethandaza imithandazo emide ukuze banconywa ngeke bathole lutho odila masayila nobani bana bebekwenza lokho kwenzula abantu lento uyirealize sekulate kube ngaqhubeka ngakwenza emfihlakaleni ngaba ngifile ukuqheliswa phambi kukaKristu kanti wayebona uNkulunkulu mangihlangana namaphara ngiwathengela isinkwa kanti uKristu wayebona manginakekela izintandane hawu kanti uJesu wayebona mangingabela abampofu kanti uJesu wayebona uyokubona ngaleli yalanga mase sime phambi kwesihlalo sikaKristu ilawo yobona khona ukuthi wasebenzela izeleze ngenxa yokuthandwa ukunconywa 1 Corinthians chapter 3 ngifuna ukubona le process yobeyenzeka ngaleya mase sifikile ngamabomu nje siqale ku verse number 12 simile phambi kwesihlalo sikaNkulunkulu sikaKristu ku 2 Corinthians chapter 10 verse number 10 chapter 5 verse number 10 2 Corinthians chapter 5 verse number 10 sasifikile sonke naku ke siyaqheliswa uverse number 13 asiqale ku verse number 13 ngaxolisa ku verse number 13 1 Corinthians chapter 3 verse number 13 sonke simelwe ukubonakaliswa phambi kwehlazo kaKristu lokade simfunda wona ngathi sebandla lihluthiwe sesimile phambi kwakhe nako kuyokwenzeka ku verse number 13 umsebenzi walo naloyo uyakuvela obala angithi siyaqhelisa lapha bese kuthiwa no let us check the motive behind umsebenzi wonke umuntu umsebenzi walo nalo uyakuvela obala ngokuba usuku liyakwandulela lokho ngokwambula ngomlilo nokuthi umsebenzi walo nalo unjani umlilo uqobo uyakuvivinya lokho
athi verse number 14 uma umsebenzi womuntu owakhile kuso umi uyakwamukela umvuzo shothi umuntu ocheka the motive yokwenza kwakho umlilo ngamanye amagama abantu bayoma ngapha mangicabangela mina abantu bayoma ngapha ngoba kunemqhele embalwa eyawamukela u1 Corinthians chapter 9 verse number 27 kuthiwa kunomqhele wokuthi ungaboliyo ukuthi sasebenza ngokuyikhandla satuba umzimba yethu ekukhonzeni usimakade kunomqhele sonikeza wona kunomqhele wokuthi uKristu asimphikanga ngamagama sinqabile ukuwela emanyaleni nokumphika siyoqheliswa njengokusebenza kwethu umqhele wokuthi sanakekela abanye njengokusebenza kwethu kunomqhele ongaboli kunomqhele okwini imphefumulo kunomqhele wokuphila kunomqhele wenkazimulo uverse number 14 uthi uma umsebenzi womuntu owakhileyo kuso ume uyakwamukela umvuzo uma umsebenzi womuntu usha uyokulahlekelwa yiwo kepha yena uqobo uyakusindiswa nokho kube sengathi uphuma emlilweni uyabona ke ukuthi la esihlalweni sobukhosi sikaKristu masifika umuntu yoma ngapha bese eqheliswa njengokusebenza kwakhe inikezwa ama reward ukuthi wenze lokhu bambalana wenze lokhu bambela awukade umisa amatende ulanda imphefumulo bamba lokhu wabekezela kwaze kuba sekugcineni bamba lokhu wawuyenza lokhu bamba lokhu bese kuthiwa ke the only way to check the motive yokwenza kwakho ungena emlilweni lo mlilo lo has nothing to do nawe but as something to do nokusebenza kwakho uthi umpostoli Paul ke bayothi mabengena emlilweni nemqhele yabo ababebeyinikeziwe uma imotive behind yokusebenza kwabo i-wrong umsebenzi yokusha kodwa yena uyophuma kodwa kuzwakala ukuthi uphuma emlilweni I'm telling you kunabantu abebefika phambi kukaKristu bekholwa besindiswa ngeke bathole lutho abanye bebethola inqwaba emqhele bathi bengena emlilweni bashise kushe yonke into one the motive behind it was wrong now masiqeda sanibonani bafowethu masiqeda uqheliswa le phezulu kweliphezulu masiqeda uqheliswa sinikeza umqhele okwesibili noma okwesithathu kuyolandela amadoda siyoshaya istepe newundlu Sambulo chapter 19 verse number 7 sesifikile komfana uJesu sesiqhelisiwe qhele yethu sesiyitholile sesiyoshaya istepe siyohlanganisa nenkosi yethu noKristu siyoba munye yena yoba yithi thina sibe uye athi uJohn akabonakala sokuba yikho kodwa mhla ivele siyoba njengaye mase siqedile ukwamukela umqhele njengokusebenza kwethu sestepini soshaya istepe newundlu lethu Sambulo chapter 19 verse number 7 Ejimani bafuna ngifuna sishasha nje namhlanje siphumuleni nganza kwethu umzimba uyasho lezi zinto siyakhuluma ngoba ziyakhulunywa zona izinto okumele kufundiswa zona lezi ngoba kunezinto ezibalekile athi verse number 7 sesiqedile ke bafowethu sisezulwini ngisho nganza kwethu sesiyile ekwahlulelweni esihlalweni sikaKristu sesiqhelisiwe njengokusebenza kwethu kuthiwa ke bese kuthiwa akuzoshadwa kanye newundlu u7 uthi masithokoze sithabe futhi masimnike inkazimulo ngokuba umshado wewundlu ufikile nomkalo uselungisele awumadoda sithi sifika nje iwundlu loba lilungiselela loba lehlele enyuka ngoba umakoti lo oyithi uyoba sekhona akodwa bafowethu angazi noma soba siphithe vela phela masifika kuye sofika siphelele uverse number 7 wakhona ku chapter lasifunda khona u7 uthi nengubo yakhona ingubo esoba sembathile akodwa nganza kwethu u8 uthi wanikwa ukuba embatha ilinene elicolekileyo lenkazimulo nelihlanzekileyo ngokuba ilinene elicolekileyo liyizenzo ezilungileyo zabangcwele kuthiwa ukwenza okulungileyo phambi
webandla likaKristu ingubo esoba simbathile. Yabona kuba kungaphezulu komsebenzi, kuba ngasisewona umsebenzi ekwenzeni kokulunga kuba kuyingubo eyoba yembathiwe. That's what just means example ngelilanga uthi kwakhe kwamenywa abantu uthi abeze emsadweni wenkosi, wendodana yenkosi. Ithi iBhayibheli banikezwe ithuba lokuthiwa beze bezothungisa, abanye bangeza, abanye bayikhipha busy, but ngelinye ilanga bathi semshado sewuqhubeka kwatholakala umuntu ekhona emshadweni kodwa ingubo engembathile. Ingubo enjani soba simbathile? Ithi iBhayibheli ilinene elicolekileyo, kodwa linjani lelo linene? Ingubo yokulunga, soba sembatha ukulunga kwaNkulunkulu, sembatha ukuthula. Yona ingubo yethu esoba sistashe ngayo, soba singafakanga lezi imbatho ingubo zenu, soba singafakona ama-brainwood. Ingubo yakhona esoba siyigqokile kuyothiwa ingubo yokulunga. Awubona madoda, angazi noma soba shaya u-2 piece noma u-3 piece wayo, angiyazi, kodwa ukulunga koba kwesembatho sethu newundlu. Lento uyarealize late ukuthi iminako nemikhuba yalelizwe, umjolo, umona, inkohlakalo, corruption, into zopolitiki zikubambezela ukuyothola ukujabula kunaphakade. Siyothi sijabula ngale yazoba zikhala la, zoba zilila up and down la. Thina soba sithi one step phambili, 2 emuva, 1 step phambili, 2 emuva. Soba sile for 7 years. Angithi ngokwesiko lamaJuda uma kukhona umshado kwawukhona for 7 days, thina inkosi sinikeza 7 years sile. Uverse number 9 wakhona uthi yayisithi kimi loba ukuthi babusisiwe abamenyelwe esidlweni somshado wewundlu. Yayisithi kimi lawa angamazwi aqinisekileyo kaNkulunkulu. Ibandla malihlwithwa, maliqeda ukuhlwithwa liyoma phambi kwesihlalo sikaKristu, maliqeda ukuma phambi kwesihlalo sikaKristu liyoqheliswa imiqhele, maliqeda ukunikezwa imiqhele liyombathiswa ingubo yomshado, maliqeda ukwembathisa ingubo yomshado liyoshada kanye newundlu. Iwundlu liyoba liyithi thina siyilona. Ngazi kwenzakalani lapho mfowethu, ngazi noma kuyareport noma kwenzakalani ontaba kayikhonjwa la, ngakho yasekuright. Ma kuqedwa ke nganza kwethu, ma siqeda, okay, sesifikile ngala ngoba mfana uJesu seqhelisiwe siyoshada. Mase siqeda ke bese ibandla kanye noKristu bese liyabuya. uJesu mayebuya ku second coming, lento kuthiwa i-second coming, uyoba ebuya kanye nomakoti wakhe oyibandla. Ibandla malibuya, uJesu ma ebuya emhlabeni uyoba ebuya nomakoti oyibandla. Ma ebuya emhlabeni nakhona akazelanga ukuzofika ewubhubhisa umhlaba la emhlabeni, soba sibusa futhi kanye naye for 1000 years sila kanye noJesu, sasumakoti wakhe. Now ke lokho kusinikeza isithombe ukuthi indaba yokuphela nokubhubha komhlaba into eyikude kakhulu, ngoba ukuphela komhlaba kusalindeleke ukuthi uJesu akathatha ibandla, uJesu akahamba ayolinikeza umqhele ibandla, uJesu akahamba eyoshada nebandla, uJesu akabuye nomakoti wakhe azobusa naye umakoti emhlabeni for 1000 years, and then after 1000 years ela izinto zoba zilila khona. Sicela ukumemezela lokho nganza kwethu, ngifuna ukumala namhlanje ngamabomu. Ezinye zezinto ezidala umsindo lebandleni kaKristu, ezinye zakhona ukuthi uJesu sewabuya. Jesu akakabuyi ngoba mase ebuyila sike isidingo sokushumayela kwethu, ngoba ekubuyeni kukaJesu koba ngasiyona imfihlo. Lithi bhekani uyeza ngamafa, incwadi kaZakaraya lithi iBhayibheli mayebuya uyoma phezulu kwentaba yemnqumo
engaphambi kweJerusalem la ahambela khona intaba yonqumo thi iBhayibheli ma emi phambi kwayo yoqhekezeka unto for peace ekubuyeni kukaJesu ngoba kungasiyona imfihlo uma uJesu ebuya thibhekani zonke izizwe ziyombona nabamgwazayo uKristu ekubuyeni kwakhe ebuya nebandla bayombona but yini into esilindelile masilindele ukuthi ibandla lihlwithwe ibandla liyothathwa emhlabeni ngokuphazima kweso leti ngenzeka manje ngenzeka kusasa ngenzeka noma yinini now okay it's when you realize ukuthi ayikho ibhasi lesibili eliyoyezulwini itrip eya kwamfana uJesu yodwa abekho abantu abangena ezulwini ngegazi ngoba ibandla malithathwa liya phambi kwesihlalo sikaKristu sokwahlulela mali iqeda linikeza umqhele maliqeda umqhele liya emshadweni maliqeda umshado liyabuya lize emhlabeni ayikho itrip yesibili eyibhekele ayikho ngakhohlisa umuntu nje ukuthiwa kukhona abantu besibili abayongena ngegazi labo siyeza encedini sambulo siyeza kuyo siyeza nawo ke nganza kwethu ke uJesu akakabuye mawungabuza umuntu uyobuya nina ngabuya namhlanje ngabuya nakusasa angabuya next week angabuya even after 50 years umbuzo ukuthi siyayazi na amadate okubuya kwaJesu cha akawazi sikhuluma iqiniso simile sikuKristu sikhuluma nje ngokusho kombhalo iBhayibheli uthi uJesu akekho waziyo and for the fact ukuthi akekho waziyo usho khona ukuthi akekho waziyo okusho ukuthi le ndaba ngoSeptember 24 20 bani into engekho uyobuya nini uJesu angabuya futhi nangawo September now ke asilungiseni lokho yabantwana bakaNkuluNkulu abafuna ukusindiswa nokuphila impilo engcwele ngoba basaba ukubuya kukaJesu noma ungaphila impilo engcwele namhlanje ubusaba ukuthi uJesu uyobuya ngoSeptember but the truth ukuthi you are not holy because iholiness iyona ezo attracta wena nenkosi ukwethembeka le ekuyoba ingubo yethu esiyoyiqoka ngosuku lomshado ikhona kuyokudonsela kuye lapha has nothing to do nesonto lakho lapha has nothing to do nobuzwe bakho lapha has nothing to do nama-chorus because masikhuluma ukwethembeka lento lithi iBhayibheli banini ngcwele malithi banini ngcwele lithi banini ngcwele njengoba yena engcwele automatically if you are holy uphila njengaye uba uye so lokho kokuphilela ukuthi usaba ukusala inhliziyo yakho vele iyosala kunjalo ngoba you are not holy abantu singabasabisi ngokubuya kukaJesu abantu asibafundise abaphila impilo engcwele ngoba iholiness iyona iqualification eyenza umuntu akwazi ukuthi uJesu mayebuya ehlwithe hayi okunye nokusonta indaba yamathikithi esemasontweni akho angeke akwenza ukuthi uJesu akuthathe indaba uthi ushaye chorus uyatoma angeke ukulekelela ngalutho indaba uthi uyashumela ko TikTok akukusizi ngalutho that's why iBhayibheli abaningi bathi inkosi asikhiphanga namadimoni egabela athi anginazi boba besela impela cela kumemezela lokho namhlanje ebusuku ukuthi once wasala kule trip yokuqala forget alikho ibhasi lesibili lilodwa futhi angazi noma liyophuma entambama yini eliyofika lithatha abangcwele bakhe kusasa yithuba leli kusasa lithuba lokuthi abantu abaphilele njengalokho inkosi ifuna bephila hayi ngokomthetho wamasonto ngoba wonke umuntu osontayo someone oyi church go umuntu ogcina amasiko amasonto kodwa engenabo ubudlelwane banele ebuthokozisa inkosi banini ngcwele njengalokho uNkulunkulu engcwele ubungcwele sibuphilela ngoba sisaba ukubuya kukaJesu sibuphilela ngoba kuyiyona impilo eyifunakalayo kulombuso yabona I'm telling you mina ngihlala ngithi mina sonke njengoba sila namhlanje ebusuku akekho ongazi ukuthi uma uJesu angavela manje uyosala noma ngekasala I'm telling you cela ukuphinda akekho ongazi ukuthi manje uJesu ma engafika manje njengoba sikhuluma la sonke siyazi ukuthi uyakhona wazi ukuthi mina ngahamba khona wazi ukuthi uyazi into ekutshela ukuthi ungahamba noma ngeke uhambe yini umoya engcwele nonembeza wakho uthi umpostoli Paul kuloko ngiyazama Zenzo chapter 24 uthi kuloko ngiyazama ukuthi ngibe nenembeza ongangilahli ngecala phambi kwabantu nakuNkulunkulu
because unembeza wami wona ohlala ungitshela ukuthi wena ukho right besathi uSathane right, but deep down your heart you know ukuthi you're not okay. Bese uSathane yakho yolunga ngendlela ayikho into olunga, uyosala sewukhorasile, yosala sewunike, because unembeza wakho uyakwazi ukutshela nomoya ongcwele ukuthi you're not okay. Bese uzenza izono zakho imbozo ngoba asikho isono esithethelelwe singavunyiwe, uyosala sewukhonzile. Uyazi kukhona igabe empilweni la khona ukhola uzizwa ukuthi uyazi uJesu angabuya namhlanje ngahamba. Yabona that confidence yokwezethemba ukuthi uJesu mangabuya namhlanje ngahamba, ile confidence okumele uhlale ube nayo yokuthi kungakwethusa ukubuya kukaJesu, because ubudlelwane bakho naye right. But lento yokuphila kwethembeka ngoba usaba ukuya kukaJesu uyosala impela, ngoba kunabantu namhlanje abahlukana no boyfriend, kunabantu abahlukana notshwala, kunabantu abahlukana nokudizisa abantu emsebenzini, kunabantu abahlukane nobuginsa because basabela ukuthi uSeptember uJesu uyabuya. The question ukuthi mangabuya ngoSeptember kokwenzakalani, bayobuyela khona. Ungakhohlisa bonke abantu ayi uJesu. Thi iBhayibheli uJesu akadili nobuso, akabuki njengabantu. Uyayazi inhliziyo yakho. Iholiness noma ungayi-act uNkulunkulu uyakwazi ukuthi yana uthi holy. Unga-act esontweni uzinikeze ikhundla ungconywe, kushaya izandla kuthiwa lo mshado wawuphafule la mantombazana noma le couple iyangena engakazilala, kodwa uyakwazi ukuthi noma ungalalanga kodwa awungcolanga kanje, awungcolanga kanje, wangena kulo mshado sewungcole vele. Umuntu wazi lokho kuphela uKristu. Now ke why kumele siphile impilo engcwele? Because ama requirement afunakala in this kingdom. Umuntu esifazane oyiphatha kahle ehlukana namasoka ameshelayo nabafana ebhukuda nabo, akakuyekiswa lokho ukuthi usaba ukuthi wena uzombona, ukuyekiswa lokho ngoba eseyazi ukuthi unkosikazi womuntu. Now the only thing eyenza ukuthi umuntu wesilisa ehlukana nezintombi noma kuthiwa zazi khona ehlukana nokudlala namantombazana ba-entertain bambiza ngo-best is because now uyazi ukuthi sengiyibophezele kunkosikazi wena. Akakwenzi lokho because esaba ukubona wena, ngoba uma ezodelete ama-message ngoba esaba ukuthi wena uzombona, vele lo muntu uyisifebe noma angabonakali. I-holiness ayinawo ayingena ngama-shift ukuthola ungena ngo-3 to 2. That's why ayisebenzi lobu bungcwele enimgqoka ngamasonto, abusebenzi. Ukube kuya ngobungcwele, uma ngicela ukunilekelela nganza kwethu, ngicela lento siyikhulume lento la. Ubungcwele bembathwa. Because uma nikholelwa, uma kuukuthi ngempela umuntu ongalithwala iduku ngeke ambone uNkulunkulu. Angeke nimbone impela uNkulunkulu ngoba lamaduku eni niwathwala kuphela ngesonto. Kanti niyakholelwa umuntu esifazana akathwala iduku. By the way, mawuthi uyanotice ngaphansi kwalamaduku kunama extension, bafaka ama-wave. It's when you realize ukuthi lamaduku lawa woku-actor akusiwona wokwesaba uNkulunkulu, ngoba uma kuukuthi uyakholelwa ukuthi umuntu esifazana akathwala iduku kumele kube impilo yakho yonke ungayithwala ukunconywa nokuthandwa. Ngoba mawabuka lamaduku agqokiwe naloko kuyiphisanyana kuhleli kanje, uyabona ngaphansi kwaleli duku khona inwele ekhona la. Ubona this thing is just into yoku-act, siyokhohlisana sodwa hayi uNkulunkulu. Khohlisana sodwa hayi uSimakade. Ma ukholwa ukuthi umuntu esifazana ugqoka ibhluku angeke ambone uNkulunkulu, nina niyawagqoka amabhluku part neviki, but the problem ukuthi aniwagqoki ngamasonto. Cha mina nje ukuthi ngesonto ngenze ngigqoke ibhluku, ukukholwa kwenza kuba uku-actor. So the only place la khona kumele uvele umuntu omuhle kusesontweni, ngoba ingqondo kuyatshela ukuthi uNkulunkulu uhlala esontweni, uNkulunkulu umoya. So ke lento yakho yokuphila temporary holiness ngesonto, usho ukuthi uJesu mengabuya part neviki ngeke umbono. Bese sinabantwana bakaNkulunkulu abagqoka anyhow phakathi neviki, uma bathola emadrobheni bangamapantsula, uma bathola edrobheni osisi bethu bangamabhutshwa, uma bathola edrobheni baveza izinqa namabele, uma bathola ngesonto bayadila amasayila, bahlonipheka kahle ngathi yingilozi. That thing uma kuukuthi yona ukukholela ukuthi yibona ubungcwele, ungabu-act, ungabuphila kube temporary, ngoba inkosi ingabuya noma yinini. Uma ukholelwa ukuthi angeke umbone uJesu ungalifakile iduku, umbuzo wami njengoba ungalifaki part neviki, uma uJesu engabuya uyembona yini? I-holiness siyiphiliswa ngoba simthanda uKristu, and that is the only thing ezo-attractor thina kuye, because we are holy. That's why iBhayibheli mebuya uyothumela ingelosi zakhe zibutha bonke abangcwele bakhe emagumbini amane omhlaba. Lapha yobungamenyezwa ngegama,
yabona ubungcwele lento la ngazi ngayicasa kodwa umongcwele ngiyamazi uzokucacisela ubungcwele ukuthi wakholwa egameni lika Jesu wakholwa nguye waphila njengokwentando yakho lokho kukodwa kuyimagnet between wena naye isonto lingasekho kungekho mfundisi kungekho iketi namaduku kungekho amabhluku holiness uma umuntu ekholwa njengokusho kombhalo baningi abayosala ngalelo langa mawuthi kuyokwenzeka ebusuku sothi sivuke ekseni ukubanyezela ukuthiwa kunabantu ukuthiwa batholakala ukuthi baye kuphi lapho uyazi inembeza kwakuyosho ukuthi usele ayikho itrip yesibili ayikho yobusela impela ngoba ithuba lomusa lo esuxhaphaza isidla ngawo amanyala uyohamba uvala once wavalwa uthuba lomusa bonke sasibabona njengezithutha nabantu abangasila abanganangqondo baba sebeqoqiwe kodwa madoda uchapter 20 noma uchapter 19 uthi lithi iBhayibheli uNkulunkulu uma sesibuye emhlabeni uyobuya nesihlalo sakhe sobukhosi tabernacle yakhe isihlalo sakhe itabernacle yakhe lithi iBhayibheli yofika ehlala nayo phakathi kwabantu yena yoba uNkulunkulu bakhe bona babe abantu bakhe lithi iBhayibheli yobasula inyembezi emehlweni ukhathazeka nezinsizi nezinhluphi ngoba kungasekho lento ekubambezele nalobuhle nalezi zinqa odlala ngazo nalamantombazana waqhaphazayo you will realize one day ukuthi it was just a temporary usathana wekubambe ngamakinati ukuthi unga enjoy ama benefit enguphile kuze kube phakade Isaiah chapter 66 verse number 24 siyolithola ithuba lokuvakasha sokweni sobona bonke abebesinengiso kuNkulunkulu simemezela ukubuya kwenkosi ethu uJesu phela sengathi uJesu uyobuya kusasa abanye uJesu uyobuya lele ko boyfriend abanye uJesu uyobuya bese busy behla benyuka namantombazana abanye uJesu uyobuya balele basematshwaleni bedakiwe bese liyakhala icilongo bandla lihlwithwe yobusela the painful thing engicabanga ukuthi just imagine sewujolele ekhoneni uphuzele ekhoneni uyenza imkhuba ekhoneni but at the end of the day uyoba sobala nezinyanga nabathakathi labo abiza ngezinyanga nabathakathi uyobuhleli nabo here's a piece of advice yenza ukodwa if uphakathi ngena phakathi mongaphandle phumela ngaphandle yenza into eyodwa because lempilo yakho oyiphilayo uyabembezela I'm telling you you'll never make it lobo buqili bakho nalamanga akho na yonke lento akuyenzayo angeke umbone uKristu ngoba yena akakhohlisa ukuthi iBhayibheli ingakhohlisa uNkulunkulu akahlekwa lokho umuntu ekutshalayo khona ekuvuna simemezela lokho ke nganza kwethu namhlanje ebusuku bandla likaNkulunkulu liyohlusha the important thing the most important thing is focus akuyona we want to focus entweni ezoba usizo kuwe so ikhuluma le ndaba yophawu ka666 lo 666 o represent umuntu ngoba u666 u6 lo shothi umuntu so everything concerning 666 ichaza umuntu ngoba umuntu wenziwa ngosuku lesikhombisa angithi ne number biblical sine meaning unumber 1 show iunity unumber 2 show division kwahlukana unumber 3 show ubuthathu bukaNkulunkulu number 4 four corners of the world unumber 5 show igrace number 6 represent umuntu number 7 perfection perfection right unumber 8 a new beginning unumber 9 judgment unumber 10 totality 11 chaza ongaphelele unumber 12 God works through man ne numbers ne meaning so lo 666 lo ochazwa ngayo kuchaza ukuthi umuntu so ichaza lento nganza kwethu ekugcineni kosuku ukuthi u666 ungenaphe ebandleni nakithi nesizwe sakwaIsrael but what is more important right now njoba kunalomsindo kokubuya kukaJesu ile ukuthi wena nenkosi yakho lungisa ubudlelwane bakho ngoba uma ebuya uyobuya njengesela ibandla lihlwithe yabona lento ukubuya kukaJesu yabona ukuma kwakhe emafini ubungcwele ibona buzodonsa ngaphansi kuphela njalo nje
kodwa siqiniseke ngifuna ukukunikeza sona ebusuku asilazi usuku, asilazi nehora, but there's one thing that we know ukuthi one day uJesu uyobuya. Maye khuluma uJesu I think Matthew 24 noma 25 uthi kwakunjalo emihleni kaNoah, abantu bebebhisi beganiselana kwendiselwana, kwase kwaba lolu suku uJesu uNoah ngena ngale emkhunjini wavala umkhumbi, abantu basala kanjalo. Uthi uJesu kuyokuba njalo kubeni kwendodana yomuntu. I'm 100% ukuthi uJesu uyabuya. Maybe koqala uzothatha abangcwele abangabanjwe ngamasonto, abangabanjwe ngama-chorus minus yena, abangaholwa yinkanuko nokuholwa umoya engcwele. Ngomoya engcwele sibekwe kuye esinikeza uphawu, uyena esilungisisayo ukuze sibe umakoti lofunakalayo phambi kukaKristu. Kukhona kwethu akusikhona ukusonta nganza kwethu ngoba sisonta kangaka. Simemukelile yena, siphila ngendlela ethanda ngayo. uNkulunkulu wethembekile, akayikusho konesono ukuthi umsulwa, ngoba kuye amanga wekho. Uthi umpostoli Paul lahleli khona ubumnyama buku, isithunzi sakuguquka kanaso, and for that reason akakwazi uqamba amanga athi wena urathi ungekho right, noma ngathi uyathanda emveni kokunikela kwakho. Lento yakhathaza uJesu mayebona uCornelia enikela kangaka kodwa angakholwa. Kwamkhathaza uJesu ukuthi Petru hambe uyotshela uCornelia no, lo mbhemu unikela kakhulu kodwa akakholwa. Now lento kunikela ngakholwa kuyokwenza ashe esenike mtshela kholwe naye budget samukela umoya engcwele. uJesu ke angayifihla, angakwenzela wonke ama favor kodwa angeke akwenzele ifavor ukuthi ungcwele ungekho ngcwele. I-holiness it's only requirement efunakala phakathi kwakho noKristu ukuze ukwazi ukumbona kuphela. Okunye ungakwenza wenzele ubumnandi, lapha kudingakala ama-chorus, akudingakala intshumayelo, akudingakala ukwamamukela yena, phila impilo engcwele. Iyona into ebalekile ukwenza ukwazi uqualify ukumbona. But iningi lethu sibhise emasonto ezigcina imithetho yamasonto. Cela ukumemezela lokho namhlanje ebusuku ukuthi yosala sowusontile. Ukusonta ngeke ukuyise kuye. Ukuthi bakubhala encwadini yasesontweni ngeke ukuyise kuye. Ukuthi wena uyaziwa ukuthi awunikeli nomuntu phansi ngeke uyise kuye, ngoba akusona umnikelo yokufaka ezulwini. Cela ukucacisa, akusona umnikelo yokufaka ezulwini. Asingeni ngemnikelo lapha. Umuntu uphile umukela uJesu aphile impilo eyithokozisa yena. Now i-holiness ngoba ubungcwele ubuyena. So ungena ngomnikelo ke kuye. Ungena ngokuthi wamamukela, wabhajadiswa, wafundiswa sukuphila, because impilo yokukholwa inamandla ekuphileni hayi ekukhulumeni. Ngicela ukumemezela nganza ukuthi ngiphinda intodwa ngani ngimemezela umshado ngithi mina uyosala sewusontile. Njengoba ngikhuluma kanje umoya engcwele yakufakazela ukuthi you are not a true Christian when uyasonta. The only place la wazi ukuthi uyasonta kusesontweni lakho, ngoba uyaziwa ukuthi uyankeneneza. Kodwa impilo yakho uJesu akathokozile ngayo. Incwadi kaJob chapter 1 verse number 1 ithi uma efakaza uNkulunkulu uthi endaweni yase-Uzi kwakukhona indoda igama layo uJob. Le ndoda yayilungile yakubalekela okubi. Bani ofakaza lokho? uNkulunkulu. Athi uJesu chapter 5 incwadi kaMateyu babusiswa banenhliziyo ehlanzekileyo ngoba bayombona uNkulunkulu. Wena ngeke unamaqhubu, awunako ukuxolela, awunako ukuthula. Ngoba amaHebheru ethi zamelani ukuthula nobungcwele nabo bonke abantu ongenako ngeyibona inkosi. Nyosala nganza kwe sosala sesiculile, sosala silinyazwa baba beyingane, sosala silinyazwa amasonto, sosala silinyazwa umphakathi, sosala sesilinyazwa ihlobo ngoba ukuthula asina. Abantu abaphila impilo engcwele ngoba it's only requirement eyifunakala ukuboneni inkosi. Ngeke lapha yana kuye kuthiwa siyakuzwa ke phela ubaba kaBoy wakushiya nokugula daso ungamxole lutho. Forgiveness is a choice, love is a command. We have been commanded to love. Where kama terms and condition othandweni. Uthi uJesu chapter 13 incwadi kaJohn abantu bonazi ukuthi ningabafundi bami manithandana. Cela kumemezela ebusuku nganza kwethu. Ibandla liyohlwithwa ngelinye ilanga. Kodwa khona bayosala.
uma kuyokwenzeka uJesu ebuya sewushonile uyosala khona emathuneni ngeke kube naso isabelo ekuvukeni kokuqala ngoba abevuka kuqala emathuneni abafile bafele enkosini hayi bafele esontweni ukufa is not a problem but what is a problem ukuthi ufela kuphi mawufa baningi abantu abafile abanye bafela ematshwaleni abanye bafela koshemba abanye bafela enyangeni ukufa is not a problem but the question ufela kuphi banye bafa banconya befundisa uthiwa hekholo uzwana wekholo kodwa uNkulunkulu ukhafula amathe uyosala ngoba isihogo sasingakhandelwanga thina sasikhandela uSathane kanye nezingilosi kodwa bayongena esogweni laba bathanda ukuphila impilo kaSathane lokho sikumemezela nganza kule platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni lika Jesu mokhona longakhona siyathemba ungenele kuzofunda sicela ku-emphasize kube ngiyabhala ngaba ngibhala ngama-capital letters ukuthi one day uJesu uzobuya one day uzobuya uKristu lokho esikukhuluma la ngiye ngithi mina mangikhuluma indaba kaNoah ngoba umkhumbi kaNoah wathatha 120 yeminyaka ewakha uNkulunkulu wafika kuNoah ena 408 yeminyaka uNkulunkulu ekhuluma noNoah wamthatha 120 yeminyaka waze wathi 600 yeminyaka uNoah kusabhisi kwakhe umkhumbi kuthiwa bebekhona ngaleso sikhathi bebehlekisa ngoNoah kuthiwa kwakunini kwakhiwa lento ngiyasola ukuthi ngalolo suku elalina ngayo abebethanda ukulima ngaleso sikhathi bebekhipha izandla ngamawindi batha kumabele kulonyaka siyotshala sizotshala bengazi ukuthi linako ukugcina kwake kwenzeka kuMose thi iBhayibheli ehamba nesizwe kwaIsrael ehlanu esacrifice impilo yakhe yonke ekhonzeni uSimakade wagcina ephila ngokwentando yakhe engamthokozisa uNkulunkulu iBhayibheli lithi wamthatha uNkulunkulu wamkhubisa phezulu kwentaba wamkhombisa izwe lesethembiso wathi nanti izwe engalithembiso yihlo ukuthi ngoba nikeza lona but I've got bad news for you wena Moses ngeke ungene kulona lento simemezela namhlanje iba njengenganikwana kuba njengento udlala into wonke umuntu akhuluma ngayo kodwa liyoba lodwa usuku okwenza ngaphambi kwabe wonke amehlo omuntu ila khona yonke into esikhuluma yokwenza isense but yoba sakulethu yonke into yoba inomqondo kodwa ngeke usakulekelela sanibonani Deuteronomy chapter 34 indaba kaMoses siyabonga nganza kwethu eloko esikusho nganza kwethu ake siphumule one day uJesu uzobuya kubeke emqondweni he will come back usethembisile uNkulunkulu uyobuya yosifica abanye bethu simabokoboko yosifica abanye bethu sinezifo emzimbeni yosifica abanye bethu sirejectiwe yosifica abanye bethu inyembezi kungakudla kwethu kwemihla yonke yosifica abanye bethu sisale sodwa kungekho abantu abasondele eduze kwethu kodwa yena there's one thing that we know he will come back bafundi beBhayibheli bathi uIsrael mehlele eGibhithe kwakunekhehla lapha lalisoloko likhumbuza uIsrael ukuthi uNkulunkulu wenzile isethembiso ukuthi mase kundlula iminyaka o400 uyosikhulula isizwe sakhe ezweni lobugqila uNkulunkulu wezwi lakhe impela wakwenza kwathembeka kwathi sendlulile iminyaka o400 ngempela wakhulula uIsrael ezweni lokuthunjwa neGibhithe selijabula ukuthi liyodansa phekwa ngeke sihlupheka forever ngeke simemezela forever ngeke sibe inhlekisa forever there's a one thing that we know ukuthi esikholwa uye ilanga lokulunga liyobuya ngelinye ilanga iBhayibheli esihlalweni sikaNkulunkulu nelanga loba lingafune ngoba uJesu yoba ngukukhanya kwethu yobuya ngelinye ilanga uJesu uyabuya ngenzeka abuye ebusuku ngenzeka abuye emini abanye bafica bebhisi ngemshado abanye bafica bebhisi balungiselela impilo uJesu uyabuya sifuna ukumemezela lokuthi that man is coming back again wafika bangamlindele yabuya uJesu is coming back uJesu uyabuya uyosala sewukholiwe uyosala sewuvunyiwe
ayikho into ebuhlungu njenge-rapture uma ngiyicabanga ukuthi kodwa ngathi sengimemezela kangangelinye ilanga ngivuke kusengithiwa hawu kodwa sekubhedile. Uyozwa ngesazela uyozwa ngonembeza wakho ukuthi something happened, ngoba uma ibandla lithathu bazalwane bami nomoya ongcwele uyoqoqa kanye nebandla. Yabona that peace oyifila enhlizweni yakho bengasekho ngoba umoya ongcwele uyoba ngekho kuwe, lo umxhaphazayo, lo ongamlaleli, lo muntu omdikilayo, lo onganandaba naye. Once ibandla lithathwe nomoya ongcwele uyoqoqa kanye nebandla. Hambe uyosala uphila intando oyithandayo. Bafuna imoto bese beyithola, bafuna abakhosikazi abahle bobathola, boba na yonke into abafisa ukuyicabanga emhlabeni, but without the presence of the Holy Spirit. Kuthiwa one of the things eyenza ukuthi isihoko noma ihide sibe buhlungu, kuthiwa it's the only present, it's the only place la khona uNkulunkulu echoose kungabi bikho khona. Kuthiwa into ebuhlungu ngesihoka kusumlilo kakhulu. Iyona yodwa indawo uNkulunkulu wakhetha kungabi bikho kuyona. And kuyokwenzeka mhla ibandla liqoqwe emhlabeni once more uJesu yokhetha ungabikho emhlabeni kukhona abantu. Yonke into ababoyenza emhlabeni yobe ngabathokozisi. Mase sibuya ku second coming. Kanibonani. Mase sibuya ku second coming sizobusa emhlabeni. uSathane usazodedelwa. Kuneyingilosi noma kunama ndibeka nje kunama nalibaleka leligama nalibale ingilosi obumnyama kuthiwa yini nalibaleka leligama bafowethu. Kuneyingilosi obumnyama eyivalelwe eyisazodedelwa, kuthiwa zingozi ngalendlela ukuthi noSathane akaboni lutho, zisazovulelwa emgodini eyivalelwe kuwona. Kungenza ukuthi kusazofiwa, kafiwa kwamanje kuyalalwa, kafiwa kusazofiwa. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu, mawukhono la ongakholwa siyathemba ungenele kuzofunda hayi kuphikisana. I think one thing that we need to explain hayi namhlanje, I think before singena ku second coming sifanele sichaza ngetribulation ne-persecution, ngoba kunomsindo lapha kuma tribulation la ukuthiwa i-tribulation ibandla loba lingasekho noma ibandla loba likhona. Impendulo zonke zikhona. Uthi uJesu usizi eloba likhona emhlabeni alikaze lize libe khona. Ephendulo uMateyu chapter 24 athi usizi eloba khona emhlabeni alikaze laza laba khona phambilini, futhi emveni kwaloko angeke liphinde libe khona. Na lolo sizi lolo libhale encwadini yeSambulo, I think from chapter 6:7, chapter 6:8, 14, I think no-9, ukuthi inhloboni yosizi eloba likhona. Iziphi izinto eziyodedelwa eziletha usizi emhlabeni? We will talk about that. Le platform abantwana bakaNkulunkulu abasindisiwe egameni likaJesu, mawukhono la ongakholwa siyathemba ungenele kuzofunda hayi kuphikisana. Bafowethu angindadela kule 30 minutes sixoxe ngani zakwethu bese siyaphumula. Makungekho bafowethu singaxoxa hayi asiphumuleni ngani zakwethu. I-rapture hlwithwa kwebandla, ibandla sazohlwithwa. Phila ukwazi lokho, mhlambe sikhuluma kokugcina namhlanje ngekwazi singaplana ukuthi ubuya ngolesibili singabuyi. Owazi uJesu kuthiwa one of the things eyenza ukuthi abapostoli baphila impilo engcwele, baphila ngokwethembeka, bebephila sengathi uJesu uzobuya kusasa, kodwa bebeplana ngathi uJesu uzobuya isikhathi eside. Lezi zinto zazikhulu uJesu uzobuya ngo-2000, uJesu uzobuya ngoba ngo-2015 May bani zonke lezi zinto eyinganikwana. Nalento le yange-20 bani September yinganikwana. I'm telling you the truth, ngikhuluma iqiniso ngimile kuChrist. Akukho Jesu ubuya ngoSeptember, I'm telling you. But uyabuya ukuthi nina sazi. Sikholwa nje ngokusho kwembhalo. Yekani inganikwane ngani zakwethu umuntu akaphila impilo engcwele ethokoza uKristu. Akube uyena okuncomayo. Othocula uzawuyeza akayi kulibala. And impela lithiwe masinyane.
Sanibonani bafowethu. Ake sinidedele ngani zakwethu. Sinidedele ngani zakwethu lokho sikushoyo. Yeka lezi inganekwane ishumayela. Iningi inganekwane ebanga umsindo la ngaphandle. Le nto abahlala basitshela ngayo ngamatshe esikhombisa umphongolo wesivumelwano kwacha ngeke kusiza ngalutho. Amatshe esikhombisa no Davida nezimbongolo akusisi ngalutho. People must live a holy life because they love the Lord. Lezi inganekwane zokumanipulate abantu bathumba umqondo, you will never make it. Akungisizi ngalutho mina kungitshela ngamadodana kaEli into akungisekele akunileke ngalutho. Tell me how to live a holy life. Phila kanjani mangimthanda uKristu. Ngifundise kuba honest phambi kukaKristu. Inkosi ngiyakuthanda kodwa ngihlaselwa amantombazana. uNkulunkulu ngiyakuthanda kodwa abafana bayangihlula. Iba honest phambi kaNkulunkulu. Yeke ku-actor. Tell him the truth. Musuzenzisa phambi kwakhe ukhala inyembezi engwenya. Knowing deep down your heart ukuthi awukho right. Be honest. Lithi iBhayibheli kwake wakhona amadoda amabili uJesu menze sibonele. Lithi iBhayibheli aye ethempeleni kuyothandaza ngoba ubuqili bethu sibu-actor noma sesikuye. Wagcina yini ukutshela uKristu iqiniso umtshela ngawe. uNkulunkulu ngiyakuthanda kodwa ama-masturbation ayangihlula. I'm honest uNkulunkulu ngenzela umusa kule ngxenye. uNkulunkulu ngiyakuthanda kodwa nginobuqili. Ngiyakuthanda uNkulunkulu kodwa kangehlula. Iba neqiniso kuye. Yeke uku-act yosala kunjani. Thi iBhayibheli uJesu wathi amadoda amabili akhe aye ethempeleni ayothandaza. Enye mayifika lapha yachaza ngendlela ithandaza ngayo. Guys, mina twice a week I do prayer and fasting. Kusho umthakathi waziwa endaweni eyincoma ngomthandazo engayikhombisa into ezimlimazayo. Eyincoma ngokucula angasho ukuthi unesilonda esimdlayo. Thi iBhayibheli yathi le enye yathi mina ngiyathandaza evikini. Imali yami noma enginako ngabela abampofu. Lithi iBhayibheli enye yathi Nkosi. Lithi iBhayibheli yasaba nokubhekisa ubuso bayo kuNkulunkulu. Yabhekisa ubuso phansi. Yathi ngicela ungenzele umusa. If sonke si-understanda lokho, kwangeke kube khona noyedwa oyoyibooster ngokukholwa nangamandla akhe. Ngoba asikwazi esingamanga ngako sokuveza kuKristu siyibooster ngamandla ethu. Nokuba siyakwazi abanganawo izingane kuze kube namhlanje ababonga uNkulunkulu ngalokho kodwa bangayincomi ngalokho. Abangawazi umjolo abayibonga uNkulunkulu ngalokho. Iba honest kuye. But this gospel that we have in this our days elishunyelwa bafethu ukukitazana nezifebe nabathakathi namabhutshwa namapanzula ngeke simbone uKristu. This is the kind of gospel abantu abangatshelwa yona ukuthi ngani zakwethu asiphileni impilo ethokozisa uKristu ngoba beyabuya. Cela kuma lapho kwanamhlanje bafethu le platform abantwana bakaNkulunkulu basindisiwe egameni likaJesu. Ma kukhona ola ongakholwa siyathemba ungenele ukuzofunda. Phendukani. Siphendukeni thuba lisekhona. Mayengakabuya uKristu thuba lisekhona. Ngithi mina the reason why wena usaphila kuze kube namhlanje uNkulunkulu sakunikeza ithuba. It means awukaqedi assignment noma uNkulunkulu sakholelwa kuwe. Usanethuba lokuphenduka. Ngoba usekhona uNkulunkulu sakunikeza ithuba. Zonke lezi ezikubambile ungaphenduka kusemanje before it's too late. Ungaphendukela ukuthi usaba ukusala, phendukela ukuthi uyamthanda uNkulunkulu. Injabulo abantu abayoyinikezwa laba abalahlelwa boyfriend, abalahlelwa umsebenzi ngenxa kaKristu. Uthi uJesu jabulani nithokoze uma benithuka ngenxa yami. Uthi umpostoli Paulo injabulo noma inkazimulo yokwambulwa kithi ayikulinganiswa ngezinhlupho zakulesi sikhathi. Bafethu inkazimulo yokwambula kubantwana bakaNkulunkulu uma uyicomparison nokukhala kwalesi sikhathi ikude kakhulu injabulo yobonayo. Uyoba nokuthula ongakazi uza u-experience lokho wazalwa emhlabeni. Bantwana bakaNkulunkulu bongena ekuphumuleni emveni kwey'nhlupho. This is the kind of gospel that we are preaching.
Get ready, Jesus Christ is coming back again. Uthi uKristu uncandweni ulindele yena uJesu mayebuya. Cela kuma lapho bafethu. Sengikhulume kakhulu. Umuntu uphusha ungaphezulu kwamandla akhe soloko evuke ngo4 but uphoqeleke ukuthi mayebuya umuntu akahlale phansi sixoxeni. Sanibonani, makhona abakhona bafika cela bangene. Uma ungekho khona asilaleni bafethu ke siphumuleni isonto kusasa. Lokho sikumemezela ngane kwethu. Sikumemezela ngesibindi, sikumemezela ngokwazi ukuthi he will come back. He will come back. He will come back. Whether uthatha serious noma uthatha kancane, but Jesus Christ is coming back again. He will come back. Hlunga kakhulu sesiyobonana sesisele. Thawuna uzwana usele yebo. Lapha has nothing to do nokushumela kwakho. That's why ngeke ngayicacisa ngelilanga ngithi mina uyezulwini has nothing to do nokushumela kwakho. Usala ushumayelile nje. Ngoba into ekwenza uyezulwini akusona amavesi. Uyoba njengebhodi elikhomba abantu eCape Town kodwa ngeke linuke eCape Town. Holiness. Live a holy life because you love Christ. Ungabethi ubungcwele. Ungwenzela abantu nokuthanda nokunconywa. Phila ubungcwele ngoba uyamthanda uNkulunkulu. Iba inhlekisa ezweni ngoba uthanda uKristu. Awukhulunywe uhletshwe kodwa ube intokozo kuyena. Athi ucula noma singahlupheka komzuzwana. Sibonga ukwazi ukuthi uJesu ngummeli wesinxusela imihla nemihla. Nathi silindele ukuthi ungabusayeka. Uthi uDavid amebhala uthi uNkulunkulu uyasiholela edwendweni lokunqoba. Luphi lolo dwendwe lokunqoba? It's a celebration yenziwa amaRoma uma ebuye kuyolwa. Laba bebephuka inyawo banganamehlo bebethwala befaka kuleya crew eselebratayo. Nathi siyofika lapha uthi uJohn bakhe bambuza uthi obanda uthi ayibo abaqhamuka emhlabeni osizini olukhulu abathi babe khona ezweni bahlanza ingubo zabo egazini leona uthi ubheka namhla sebelapha loba lodwa usuku. Baba ngibingelele mfundisi wami athemba uyaphila baba. Baba uZwani siyaphila baba. Amen, amen baba. Sibingelele kuwe mphathi. Sibingelele nabo bonke abazalwane. Amen. Hayi siyabonga izwi baba namhlanje elisiphilisayo. Amen baba. Yebo siyabonga baba no. Kuzwakele baba uZwani. Kuzwakele lithi izwi shumayela isikhathi sisekhona. Amen baba. uPaul nake khuluma nendodana yakhe uthi ushumayele ngoba kule mihla ezayo awuzokwazi ukushumayela ngoba abantu bazozikhethela abafundisi babo abathandwa inhliziyo zabo inkanuko zabo abazosebenzela umbuso wabo. Yeah. Manje kaloko ushumayela isikhathi sisekhona. Kunjalo baba. Manje siyabonga baba na ushumayelela kangaka ngoba naloko kushumayela akufuna amagwala, kufuna abaphathi abanjengobaba uZwani abazoliphatha izwi lenkosi. Ngoba nawubheka lapha kuSambulo 21 verse 8 mina bengazi ukuthi kuyisono esikhulu baba uZwani kuyicala elibovu elibizwa ngeschedule 6 kulomhlaba esiphila kuwo. Just ukungakholwa nobugwala. Yebo. Ukungakholwa kuphela nobugwala kube isono esikhulu. Angazi baba ngoba angikwazi kahle ukufundisa izulu. Bengicela ubaba uZwani mhlawumbe na isikhathi sisekhona. Ngoba angiyena umfundisi mina ngumfundi. Nethi Abafundi sonke, sikabafundi sonke. Yebo baba. Angifundele kule ncwadi eSambulo 21. Okay. Ayithi lapha ku verse 8. uSambulo chapter 21 verse number 8 uthi kepha amagwala nabangakholwayo nabanengekayo nababulali nezifebe nabathakathi nabakhonza izithombe
nabo bonke abaqamba amanga, isabelo sabo siyakuba sechibini elivutha umlilo, isibabulo ngokufa kwesibili. Danke baba. Hey, Manje bengingazange ngazi baba ukuthi kuyisono esingaka ukuba igwala ngoba kakhulu la kulomhlaba ukuba igwala kusho ukuthi kuyona into engaphezulu ngoba sithi kubogwala akukhalwa. So na uyigwala kulomhlaba akusilutho. Mara la kuyischedule 6 kuyicala elibovu ukuthi ube igwala ungakwazi ukushumayela izwi lenkosi ngokupheleleko ngoba ngeke ulikhulume iqiniso elikhulunywa ngobaba uZwani uyigwala. Kungaleyo ndlela uJesu nakefuna eyakubo ethuma uSilasi ethi hamba uyofuna indoda athi hamba uye athi hamba uye ubani loyo? uJesu uthuma uSilasi kuPaul eDamaseka. Oh yes. Uthe estradeni esibizwa ukuthi istrate esilungileko. Yes, uAnanias. Uthi hamba uyomthola kwistrate esilungileko eDamaseka. Yes. Mara nake fika uthola ukuthi ile ndoda ehlukumeza ibandla. Ubuyela kuye uthi no Nkosi awumbonanga lo muntu ngoba lo muntu yilo muntu kahle ofuneka kahle befuna ukumqedelela abuyele emuva athi ngafika ngaqeda ngaya umazana. Kwasiza ukuthi ubele washesha wabuyela uJesu wafika wamchazela wathi ngifuna yena loyo. Ngoba indoda engasabi akayifuni sibona uhambo lakhe sibona ngalendlela iBhayibheli ingxenye yeBhayibheli ibhalwe nguye uhambo lwakhe ubhala ngohambo lwakhe kakhulu. Simbona nasekefika endaweni enjengase Macedonia nakelandelwe intokazi ebeyikade iyenzela abaphathi bayimali iyabakhomba ithi nanga lamadoda akhonza umbuso ophezulu. Le ndoda yila inkinga zayo iqale khona yathathwa afakwe ejele. Manje sengiyasho ukuthi baba ukuba umzalwane ube umshumayeli ongasabi ongelona igwala kusho khona ukuthi umbuso wezulu ubhekene nawo ngoba kunzima kakhulu baba kulesikhathi samanje ukushumayela iqiniso njengoba iBhayibheli lisisho ukuthi leso sikhathi bezawube bezifunela siyababona emasontweni bazifunela abafundisi babo abazokwazi ukushumayela ngalendlela bona abathanda ngayo ngoba phela abafundisi emasontweni amakhulu abakwazi ukuthi balishumayela iqiniso ngoba kukhona amadoda anikela kakhulu ayenza lezi ehlakalo ezingafunekanga. Manje kuyaxaka ukuthi ubaba uZwani uyoshumayela kanjani nangabe indoda izolinikele nge1,000,000 rand namhlanje manje ushumayela kanjani iqiniso alisabi khona. Akukhululeke nesinkwe emlonyeni. Umkhiphisa isinkwe emlonyeni baba iqiniso eliphelele. Angazi ukuthi kwabase Thessalonika ila ikhuluma khona ukuthi labo bantu labo bashumayela izisu zabo. Yebo. Abashumayeli levangeli eliphilile. uPaul uyabakhuthaza abazalwane ukuthi nibaqaphele labo abafika belethe corruption ngaphakathi esontweni ngoba abashumayeli lento esaninika yona bashumayela okunye. Manje siyabonga kakhulu baba uZwani ukuthi uyiphethe mphathi wami ngoba uNkulunkulu uyabathuma abantu bakhe siyambona la khona nakethuma uJoshua umnika lencwadi uthi ungahlukani nayo ihlale kuwe ihlale emlonyeni kuwe ngoba iyona incwadi ezokwenza ukuthi ube nokuphila okukahle. Manje ngenxa yaloko baba siyasibona ukuthi ukuphila kunengi kakhulu ezwini kunengi kakhulu ikona okuzosiphilisa ingona okuzawuhlanganisa noNkulunkulu ingona mhlawumbe okuzawupholisa ngisho imizimba yethu
uthi la uProverbs 4 verse 22 uthi izwi liyaphilisa liphilisa ngisho imizimba yethu efana kungalendlela esiye sikhuthale nasibona amadoda amakhulu anjengobaba uZwane bashumayela ivangeli eliphilako namhlanje. Hayi baba uZwane nami baba bengithi nje ngingene angiyena umshumayeli angiyena umfundisi mina ngumfundi ngiyafunda ngiyamthanda kakhulu ukulalela kuthi ukuthi nawu nje ngivula nje ngimamela ukuthi no ubaba uZwane usiphakeleni namhlanje ngithemba ukuthi sibanengi esifisa ukuthi ngathi ubaba uZwane mani kukhona angakwenza nokungaphezulu kwepodcast le onayo ongakwenza mhlawumbe uhambe usivakashela uvakashela amabandla uvula amabandla ubusise abantu bakho ngoba abantu bayafuna ukubusiswa baba uZwane siyakudinga ukubusiswa baba. Amen mfundisi wami. Ya awuthi sibonge baba uZwane. Bonga mina baba. Siyabonga baba. Amen. Siyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu siyathokoza kakhulu. Le ndaba ye-tribulation nganza kwethu khona ubuzile le tribulation persecution ngiyeka ngamabomu kunesifundiso esikhona lapha endaweni ye-tribulation but ngifuna ukukunikeza amavese noma uthunje bese uyifundela ngenza ukuthi ngelinama sasibuya ngayo le tribulation because isifundiso lesi safundiswayo indaba ama-tribulation and persecution yenza abazalwane becabanga ukuthi kunezinto abangeke bangene kuzona. Yabona kunamavese lapha encwadi kaMateyu chapter 24 ngicabanga ukuthi kuyabekeka enhlizweni yami ukuthi ake ngidlulisa masikhuluma ngaMateyu 24 sikhulume ngeinhlupho ezokuba khona insizi ezokwehla emhlabeni before irapture bekhona before second coming bekhona but ngifuna ukulekelela kulabantwana bakaNkulunkulu abanenkolelo yokuthi ama-tribulation yokwenzeka ibandla lingasekho. Angingaphikisa angakuvuma but kunemavesi ngifuna ukunika zona asho uJesu leli vesi ngizokufundela lona bese uyizwela wena ukuthi i-tribulation le noma i-persecution. uMateyu chapter 24 verse number 21 uthi kuya kuba khona ngokuba lapho kuya kuba khona usizi olukhulu olungakaze lube khona kwaseqaleni kwezwe kuze kube manje olungase kuba khona. Athi verse number 22 uma lezo zinsuku zingafinyezwanga bekungayi kusindiswa umuntu kepha ngenxa yabakhethiweyo lezo zinsuku zafinyezwa. Uyabona ke kuthiwa ke kunomsizi eliyokwenzeka kanye emhlabeni alikaze laze labakhona phambilini kodwa liyokwenzeka kanye kuthiwa lolo sizi lolo because le nkolelo yokuthi i-tribulation yokwenzeka ibandla lingasekho angingakuphikisi kwanamhlanje kodwa kuthiwa lolo sizi eliyokwenzeka ngaleso sikhathi liyothi malenzeka alikaze lenzeka phambilini futhi uma lenzeka ngeke liphinde futhi lenzeke lolo sizi liyokwenzeka kanye bese kuthiwa ke into uNkulunkulu ayenzile amakolo kuthiwa ke lolo sizi lolo liyokwenzeka kanye alikaze labakhona phambilini futhi maliqeda ukwenzeka ngeke liphinda lenzeke futhi. Naw ke kuthiwa ke uJesu uthi amakholwa makwenzeka lolo sizi ayobe sekhona ngenxa yobuhlungu balolo sizi. Uverse number 22 uthi lezo zinsuku zalolo usizi uNkulunkulu lenze zabancane. In other words, leyo process I think it will take 3.5 years. Uzenze zabancane uzinciphisile lezo insuku ngoba ukuba inciphisana even nabakhethiweyo obana abakhethiweyo abakholwayo ngenxa lezo zinhlupho uma izinsuku zakhona zingafinyezwanga zinganciphiswanga nabakhethiweyo bebangamphiki uJesu. Shothi ke lolu sizi esikhuluma ngalo la amakholwa besekhona la kusho uJesu la yeke indaba yaseMaBhayibheli School kusho uJesu la uthi lolu sizi liyokwenzeka ibandla lisekhona. Shothi abukho ubuhlungu obuyophinda bube khona obundlula ubuhlungu obuyokwenzeka ibandla lisekhona.
That's why masithi ibandla yekela le ndaba esambula ukuthiwa kuchapter 4 ibandla liphelela kuchapter 4 uchapter 6 nochapter 7 ibandla lisekho yekela leya nto leya ingani kwabo but la uthi uJesu usize ngicela abafowethu nonke nalomqondo ukuthi ama tribulation and whatsoever this kind of things so basingaseke uthi uJesu usizi eliyokwenzeka ngaleso sikhathi ngisho nabakhethiweyo ukuba izinsuku zakhona uNkulunkulu akazenzanga zabancane nabakhethiweyo bebeyohlubuka kuzona but uNkulunkulu uzenze zabancane lezo insuku ukuze abakhethiweyo bangamhlubuki uNkulunkulu asukeke lo ngifuna sizoyixoxa ngelini la kodwa ngifuna ukubeka esithombeni ukuthi kube khona emqondweni wakho bakhona naba requestile bafethu mabangeke sithandaze siphumuleni ke siphungule nje nganiza kwethu egameni lika Jesu nangu umfundisi wami lana bandla lisazohlwithwa abangcwele basazothathwa indaba yethu namhlanje sikhuluma ngerapture uhlwithwa kwebandla uqheliswa kwemqhele umshado wewundlo bese ibandla liyabuya ku second coming. Brother Lennon, be greeted, man of God. Be greeted by brother. As bengabona ukuthi sengirequestile la. Sorry. Mfake ngephutha sorry mfethu. Ngiyakela hayi kuleka kanti uNkulunkulu usebenza kanjalo ke. Ngoba vele bengithi isikhathi mhlambe sesiphelile kodwa hayi uNkulunkulu in season and out of season siyashumayela nje noma yinini. Kunjalo mfethu. Yeah, so masifuna ukubona lezi zinto ezoyenzeka kufanele sibuye sibheke futhi naku Israel enyameni ukuthi uIsrael esenyameni mase zokhishwa ezweni laseGibhithe kwaba nezinto ezayenzeka in Egypt. Yes. Kodwa abantwana base Israel they were saved. But God saved the people of Israel. But lezi izinto ezazenzeka they were there in Egypt. Hayi ukuthi bese bekhishiwe. Kukhona zonke lezi zinto ezazenzeka in Egypt but they were there and they were checked out after sekwenzekile lezo zinto. So thina okwethu kufanele siqaphele abantu abazodukisa kuphela. Ngoba uJesu washo wathi qaphelani ningadukisa umuntu ngoba yabona izimfundiso seyigcwele la emhlabeni sekudingakala abantu abanomoya kaNkuluNkulu ukuthi bakwazi ukuhlola imimoya kufanele sikwazi ukuhlola imimoya ukuthi lo muntu udukisa abantu ngoba uSathani lithi Bible in the book of Revelation uyazi ukuthi unesikhathi esincane. So the fact that unesikhathi esincane yonke into akayenzayo ukudukisa abantu uzama ukwenza very fast ngoba isikhathi sakhe sincane. So ngisho all these false doctrines, all these false teachings ezilethwa ebantwini uzenzela ukuthi akwazi ukudukisa abantu abaningi ngesikhathi esincane akanaso. So kungenzeka ukuthi ngoba kushunyayelwa kanje nalabo abanye abasho zonke lezi zinto abathi umhlaba uyaphela umhla kasibani kuzoba kanje it's on uSathani kuphela ofuna ukudukisa abantu ngoba we cannot live ngoba thina as we are in Christ, if we live for Christ, if we die for Christ. So konke esikwenzayo noma kuthiwa siyaphila noma kuthiwa sifile singabe inkosi asizonyakaziswa ilezi zinto ezizoyenzeka manje. So we must know that thina we are in the light of Christ. So abazalwane kufanele bangasatshiswa umuntu ngoba uJesu uyasho ukuthi konke lokho ekuzoyenzeka kunganithusi ngoba kufanele ukuthi kwenzeke. Yes. So mase sibona sekwenzeka kufanele sijabule kakhulu ngoba sesiyazi ukuthi inkosi yethu isizovela. So mase kunokuduka kakhulu ukuduka kwenzela ukuthi kubonakale abathembekile kuNkulunkulu
ngoba abangathembekile basazohlubuka basazosuka balandele inganekwane zabantu. Into okufanele siyenze njengamanje kulesi sikhathi esinaso siphile ubungcwele. We must live in righteousness and in holiness and be led by the Spirit of God. Because uJesu wafanisa ukuza kwakhe nalesi sikhathi with the time of uNoah, ukuthi ngesikhathi sikaNoah bengalindele kwase kwenzeka ukuthi ngesikhathi sikaLot bengalindele, as in the days of and in the days of Noah, when people were eating, drinking, marrying, giving in marriages, then also in the day of Lot, in the day of Lot, until Lot was taken out of the land of Sodom and Gomorrah, then the fire and brimstone came upon the earth. Shuthi nathi fanele singadukiswa muntu kodwa sihlezi silindele inkosi yethu, singalandeli ingwanekwane ezikhulunywa abantu, but we must live in righteousness. Live in righteousness. Singasabi ukuthi sizosala mayibuya inkosi, ngoba uyabona laba abantu abaletha izinsuku nanani bafuna ukuthi abantu yabona umuntu mayezothi ngomhla ka 20 December inkosi yabuya, kusho ukuthi unikeza abantu igap yokuthi abantu bangakwazi ukuthi baphile ekungcoleni, baphile ekungcoleni, bayenze zonke izinto, then mhla ka 1 December sebeyaphenduka sebeyasuka entweni zabo. So bazalwane kufanele siphile ebungcweleni each and every day. We must live as today is the last day. We must live as today or tonight is the last day on earth. Singaphili ngoba sisaba uNkulunkulu, sisaba ukusala, kodwa siphile ngoba siyamthanda uNkulunkulu. Ngoba kukhona abantu abasabayo bakhonza uNkulunkulu ngoba bayasaba. Kufanele simkhonze ngoba siyamthanda, ngoba si understand lento akasenzele yona, hayi ukuthi simkhonze ngoba sisaba ukuya esikogweni. Simkhonze ngenxa yento akasenzele yona ngoba kukhulu akasenzele khona, wasinikeza ukuphila. So we are not worshiping him because we are afraid ukuthi uzosisa esikogweni, but we worship him because of what he did for us. The source of our life. So asiphile ingcwele, siphenduke sisuke ezintweni ezingalungile, siphilele inkosi, sithi mhla ivela sijabule ngoba lithi iBhayibheli bakhona abazokhala, bakhona abazobaleka. So we are not part of those abazobaleka abazonjani, kodwa thina sizobe le party ezofana naye, mayibonakala sifane naye enkazimulweni. Ngisho lokho nje kuphela bazalwane, ngithi asiqineni siphile ubungcwele, siphile inkosi, senze sure ukuthi each and every day we are waiting for him. Ungafika nominini, engafika ebusuku nasemini. We mustn't be that party ezosala kuthiwa nangu wena usale kanjani, kodwa wawuhamba nobabuzwane, wawulalela nje, wawulalela kushunyayelwa kwenziwa, usale kanjani, uzifanela nathi ifebe, wena usale kanjani, ngoba zizobe sezibuza nje mhlambe ifebe sezibuza nalabo abayenza konke, bese kubuza ukuthi wena wawumemeza kangaka ukuthi sibangele umsindo, usale kanjani. Yabona nje utholakala ukuthi indaba yakho ayikho. So asiphilele ubungcwele, silinde inkosi, singasabi abantu noma singayenzi okulungile ngoba nangu kukhona abazalwane, kodwa noma sisodwa bengekho abazalwane, siphilele inkosi, yazi ukuthi inkosi iyazi konke okufihliwe, whatever secret thing inkosi iyazi. Yilokho nje bazalwane ukuthi asiphilele ebungcweleni, inkosi iyabuya masinya. Lithi iBhayibheli kuzinsuku zokugcina there will be mockers, abazonihleka bathi nina nje nilokho litho uJesu akheze uJesu, kade kwakushunyelwa ngaye uphi. Then
lithi iBhayibheli God unomusa futhi unothando, ufuna ukuthi abantu baphenduke. Mhlambe njengoba nathi saphila njenganamhlanje, there's only two things inkosi isuke isikubekele yona. Mhlambe ikubekele ukuthi khona into akafuna ukuyifeza, there's a purpose ifuna ukuyifeza, or mhlambe usakubekele ukuthi uphenduke ngoba ayikwazi ukuthi ikuthathe usasemanyaleni. So you must understand that as you are still alive today, it's because God has got a purpose He wants to fulfill through you, or God is waiting for you to repent so that you don't go to perish. Yiloko bazalwane, ngiyabonga babuzwane. Amen. Wethu siyabonga kakhulu. Ngicela ukufunda nali verse ekhona ubhalile lotho sifunde Isambulo chapter 22 verse 10. So ifunda ku second coming le because it involve the judgment seat of God. So ifunda ku second coming. Ngithi namhlanje sikhuluma nge-rapture. So sikwazi ukuyixubanisa so ixoxe, but kunale verse leli esifuna ku-emphasize ukuqinisa abazalwane ukuthi siwathatha serious amazwi akhulunywa uJesu. Matthew chapter 24 verse number 37 ngisishilo ukuthi uJesu ngabuya noma nini, ngabuya noma kanjani. Uthi u37 kusho uJesu, bafowethu ngifuna ucizelela lo kusho uJesu. Uthi verse number 37 Matthew 24 verse 37 uthi ngokuba njengasemihleni kaNoah kuyakuba njalo ekufikeni kwendodana yomuntu. Ngokuba njengasezinsukwini lezo zandulela uzamcolo, babedla, bephuza, beganwa, bendiswa, kwaze kwafika usuku uNoah angena ngalo emkhunjini. Athi verse number 39 abazange kwaza ukufika uzamcolo wabakhukhula bonke, kuyakuba njalo ekufikeni kwendodana yomuntu. Athi verse number 40 khona ke kuyakuba khona ababili ensimini, omunye athathu omunye eshiwa. Yabona ukuthi le ndaba yokuhlwithwa lo khona abashadile nje, elilodwa iqola liyosalela embedeni, elilodwa nje omunye athathu. Labo bebedrive omunye othathu bebesebenza nje nasemasontweni. uJesu uyabuya ngani zakwethu. Lokho esikushoyo siyayixoxa lezi zinto ufuna siyixoxe. Kunento brother Lenon la echaze kahle ngayithanda kakhulu. I-tribulation soba sikhona, but the different ifana nalento ka 666 ifuna siyixoxe indaba ka 666 nayo. So ixoxe indaba zama-tribulation. Iy'nhlupho abantwana bakwazile mazenzeka eGibhite bona babeseGosheni. Kuthiwa kwakumnyama eGibhite kodwa eGosheni kwakukhanya. That's why ke kuthiwa athi uJesu uma lezi nsuku zazi eziningi kakhulu nabakhethiweyo bebengadukiswa, okusho ukuthi ngeke badukiswe, already bahlengiwe kulezi zikhathi zokuhlushwa. So basikhona one of the things eyenza abantwana bakaNkulunkulu babackslide okukhuluna batshelwanga ngeinhlupho. Lezi inhlupho okuthiwa ziyokwenzeka ibandla loba likhona. Yekela lezi ingane kwani lezi ama-scatology kuthiwa abandla loba lingasekho wasikhona. Ofethu siyabonga kakhulu, ake siphumuleni ngani zakwethu, umuntu ukhathele. Asiphumuleni asibuye nesihlakana ngolosibili. Now we'll deal with a second coming. What will happen in second coming? Sikhulumile indaba yokuhluthwa kwebandla, kuyoma phambi kwehlalo sikaKristu, kunikeza umqhele, kuyoshada, baqeda ukushada ibandla, so bakhona lapha kule celebration. Angithi lapha kwaIsrael moshada umshado wamaJuda wathatha for 7 days. So ke thina sonikeza u7 years. So ke after u7 years lo 7 years ungawukali ngengqondo yakho ngoba usuku olulodwa kuNkulunkulu insuku ezinkulungwane kuNkulunkulu kuyafana nosuku olulodwa. I mean usuku eyinkulungwane kithi liyafana usuku olulodwa kuNkulunkulu. So lo 7 years ngokukaNkulunkulu ungawuthathi ngengqondo yakho lo 7 years. Mhlawumbe ungathola ukuthi mhlambe u7 hours noma u7 seconds, we don't know, but 7 years soba sihleli. After 7 years bese sibuya la sonke soba sila emhlabeni. iJerusalem elisha soba lila mhlaba omusha obula soba sibusa la konke kwedlulile. Kuyokwenzakalani ke before kuclean? uSathane usazokhipha, usazokhishwa, usazophonswa emgodini onganamkhawulo.
ekhishwe emveni kwalokho sazokhishwa amadimoni kusazokhala isikhathi eside kabi emhlabeni. Bafethu siyabonga kakhulu babotho ongcwele senkosi ethu uJesu. Siyakubonga babotho uNkulunkulu. Sibonga ithuba siboleke lona. Sibonga nangemizimba osinikeze yona, ingqondo, ucabanga, amehlo okubona. uNkulunkulu wethu ongcwele siyabonga nangomoya ongcwele esibeka uphawu ngaye. Okhuluma phakathi kwethu oselekelelayo zonke insuku zokuphila kwethu. Nalibandla lakho nabo abantwana bakho la uyithengele bona ngelakho igazi. Elithi izwi lakho wabhidliza udongo lolukhona phakathi kwethu noNkulunkulu wasenza saba bahlanganyeli besethembiso sika-Abraham ngenxa yegazi likaJesu. Babo selungisise ebuthakathakeni bethu nasekwahlulekeni kwethu nasingamaqili asambi ngokwethembeka phambi kwakho. Wena osaziyo ngoba uyabona babo nokuzindla kwethu. Sithandazela ukuhamba ngokwethembeka kube yiwena babo ongcwele uzoprove ukuthi uyathokoza ngokuphila kwethu. Sithandazela uNkulunkulu wethu ongcwele ukuthi awuyikuvuma nathi sifele emanyaleni, sifele ebuthakathakeni, sifela emanyaleni njengey'mpukane. Siyathandaza baba ukuthi zonke iy'nsuku zokuphila kwethu nqaba nathi emimoyeni yonke emibi nakuwo wonke amadimoni asayiniwe ukuzomelana necebo lakho. Simemezela nalaba obavusile ukumemezela ivangeli. Siyamelana nabo bonke usathana abavusile ukuyobadala i-chaos ekuhambeni kwabo nasekushumeleni kwabo ivangeli. Egameni likaJesu Kristu waseNazaretha siyamelana nako konke babotho ongcwele okuvuswa usathana. Babotho ongcwele udivert ivangeli lakho ngaba imali, ngaba inhlupho nemisindo ekhona emshadweni ukuthi abantu bangayiphili impilo ethokozisa wena. Nempilo usathana ivezile kubantu abasha babotho ongcwele emoyeni yotshwala, imijolo, iy'nkanuko zenyama nokuthanda izwe kunokuthanda uNkulunkulu. Vusa abantu benhliziyo yakho batomule lawo manyala. Abantu abayohamba bethokozisa wena barepresent izulu basesemhlabeni ey'nceke ey'shumayela ivangeli lezisu, ey'shumayela udumo, ey'shunyela ukubongwa nokudunyiswa. Siyathandaza ukuthi nakuzo uyoveza abantu becebo lakho, abantu abayoveza uKristu ngenkambo, ukukhuluma, ukushumayela nangokugqoka kwabo egameni likaKristu Jesu inkosi yethu. Amen. Bafowethu siyabonga kakhulu. Asiphumuleni ngani zakwethu, asihlanganeni. Ulife wethu bakhona njalo ngoLwesibili, uLwesine. Bafowethu ngomgqibelo ngicela ukushesha namhlanje. Ngomgqibelo ngizoba ngingekho. Ulife ngomgqibelo soba singenawo because ngizoba ngishumayela ophongolo. Ngizoba ngisophongolo ngolosihlanu nangomgqibelo wakhona ngishumayela ophongolo ngolosihlanu ebusuku, phinde ngishumela khona ngomgqibelo ebusuku. So-ke ulife ngomgqibelo zoba singenawo ngani zakwethu. Ngiyaxolisa bafowethu kodwa sobuya siqhubeka. Sihleli bafowethu asiyindawo. uJesu mangakabuyi sasazomemezela ivangeli, simemezela uJesu eyinkosi nomsindisi. Bafowethu nilaleni kahle. uNkulunkulu umusa anibusise, anigcine, anilonde, agcine ukukholwa kwenu. Angiyazi la ndawo leya uphongolo kuthiwa kukuphi bafowethu. Kodwa ikhona iposta la ikhona uma ungena ku-TikTok la wami ngipostile leya ndawo. Ngazi mondlula esibhedlela endawo enjalo. Kodwa ikhona iposta la ku-TikTok. Bafethu siyabonga kakhulu laleni kahle. uNkulunkulu umusa anibusise, angigcine nonke, angigcine lokholo lwenu. Amen.